yabo mase sembedeni u3 hours uyaphela noma ngabe kuthiwa akukho embedeni la ngibhudu bekezele khona la sikhona u3 hours uyaphela engiqoqobele nje ngihlele ehleli phezukwami enginika nje isende enginikeza nje uyaphela u3 hours umsebenzi wenda noma ngabe kuthiwa singasuka lapho simphinde ngimuva ngiya kwenye position lapho ezongifica khona uye na isende ngaphezulu kimi akanginiki ithuba futhi ngcono uthi yenza isikhashana 3 hours fanele ube phezukwami umuntu ophilayo loyo ngimbongolo yini mina okay uyamuzwa umama ukuthi Coming to you live eThekwini Gagasini ila sikhona sawubona siyakubingelela kuphi na kuphi la ubuka khona le channel njengamanje gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN uyazi ukuthi masubona mina khona indaba noma umuntu ekumele simlande simbeke la ukuze silungise umjolo wakhe uyazi ukuthi while sabheka ukuthi ubani sobe sinaye ziwine nje kuphela izinto zenza wena uyalike ushare usubscribe uphinde futhi ucomment siyathanda ukubona ukuengage kwakho ukuthi khamba kanjani ungaphinda futhi sithumelele i-email address mawukuthi nawe unenkinga ethinta umjolo that is umjoloshow@gmail.com thumela njengamanje umjoloshow@gmail.com sibheka inkinga yakho mase sikulandela upartner wakho simlethe la sibone ukuthi umjolo wakho udinga ukuthi siwufake evavavu umngephi noma ulungiseke kuphi while sisenza njalo ake ubheke ukuthi namhlanje sikuphathele bani and sokhuluma indaba ethini naye namhlanje. Sanibonani babukeli igama lami ngingubusisiwe owakamvelase ngidabuka ePotchefstroom eMabheleni ngize la kusilungisa umjolo ngenxa yenkinga engibhekene naye ekhaya ayikhona ubaba wasekhaya uyangibulala ngocansi manje lokho sengaphezulu kwamandla sengithe angibikele abazokwazi ukungisiza njengoba sikukhumbuzile-ke noma sikucelile kade kuqala uhlelo noma ngivele ukuthi-ke into ongayenza wena ukuthi ulike usubscribe uphinde ushare yona le channel ungakhohlwa ukukhomenta khona sizoza ukuphola kwakho ukuthi ngabe kuthini ngama-episode wethu adlule igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN uyazi-ke masihleli kanje phasi ukuthi sisuke singahlalele nje into yokuthi sihleli ngoba naku ayikho into esizoyenza kodwa sihlalele ukuthi kube khona i-solution to whatever umjolo sokunenkinga yawo yazi-ke ukuthi-ke namhlanje we do have umuntu esinaye okuyena osibhalela i-email afuna ukuthi simsize nawe uma ukuthi unenkinga ethinta umjolo kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com andasho namhlanje ukhona ubaba esinaye sokhuluma naye sozwa kabanzi ukuthi kahle kahle kungani ela nathi namhlanje nanokuthi yini lefuna ukulungiswa emjolweni yakhe baba siyakubingelela siyakwamukela kuhlelo silungisa umjolo namhlanje awu ngibonge nami ngibingelele nje nakubalandeli bohlelo siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe meyabe sikushayela ucingo sikutshela ukuthi no uyadingakala la kwisho namhlanje silitholile igama lakho thina kwi-email ngoba umama osibhalele ulimentionile igama lakho but kunombukeli njengamanje ohlele ekhaya ongazi ukuthi ubale sinaye mhlawumbe uqale ngokuthi uzazise kumbukele ekhaya ukuthi uba sikhuluma naye hayi igama lami uMhlakubuswa njengoba Mdladla Sibongo khona le eBhulwa elabhula abafazi bamadoda maqede kwangabantu abasalile Mpangazitha siyabonga kakhulu ukuthi sihloniphe namhlanje ulizwile igama leshow silungisa umjolo and wena ubaba womuzi wakhe uhloniphekile unonkosikazi wakho awuzange mhlawumbe uthi mabe uthola ikholi yethu wayibuza ukuthi kungani ula namhlanje ya kona ngiye ngazibuza nje ngaziphendula kodwa ke ngase ngithi ke ngoba phela nami ngiyinsizwe yabutho ehloniphayo nelalelayo ngase ngithi angize lana ngizozwa ukuthi ngabe ngibizelwe yini cha impela nonkosikazi ongibezelana ungithukisela induku emqhubeni wathi cha solungisa okay so ngendlela yakho ukhombisa ukuthi uthukile ukuthi ngifunani la ngizithola kanjani ngila ngokwakho nje ekhaya meyabubuka isimo sihamba kahle ayikho into edinga ukulungiswa hayi impela ngabe ngisengazona ezimithiyo ngidele izela impela mangathi kukhona engikwazi ukuthi akuhambe kahle khamba ngokwami nje yonke into ihamba kahle ni umndeni oright ekhaya yonke into ihamba kahle sitshele ngomama osibhalele umama kanjani mhlambe uthando inhlonipho indlela nje akuphethe ngayo ekhaya khamba kanjani cha nje okwamanje ngingathi cha hayi njengoba ngike ngasho phambili ngibona into ehamba kahle
ngaphandle ke phela kokuthi la bake bafuna ukuthi ubuye uthi ukuphakamisa izwi ngoba babuye bangezwa. Okay. Kodwa akuyona into esengaba ukuthi mhlawumbe sengaze kuthiwe ayiyohlalelwa lapha yana nje kube nesithangami ngaleyo. Ukukhuluma nje njengayo yonke imindeni. Hayi ngisho kanjani phela. Okay. Namhlanje ula kwishow and ukhombisa ukuthi awuna idea ngempela yokuthi why umama decide ukukuletha la. Asithi kusekuthathile wafika namhlanje wakuletha la kwishow. Noma yini azokutshela yona. Mhlambe uzoyireceive kanjani ngaloko ukuthi awuyazi uyimisela ukuthi umlalele kuqala umuzwe ukuthi ufuna ukuthini noma uthi hayi no mhlambe into nje bese ngayikhuluma sobabili ekhaya. Hayi impela nje mina njengoba ngisho njena hayi akukho kutheni engikwaziyo mhlambe usengaze kube ukuthi ke sekufanele kuze ke kohlalwa ke kube nengqungquthele kanjena nje ukuthi kuzokulungiswa inkinga. Hayi mhlambe nje ngokwazi kwami ukuthi kunenkinga inkinganyana nje ezincane yabo esingatheni izinto ezilungiseka nje yabo nje. Okay. As we are about to find out ukuthi ngempela yini ezolungiseka ebudlelwaneni bakho umama somlanda simbeke la and mengabe simletha la kuwena sicela usithembise ukuthi uzomnika isikhathi sokuthi umlalele ukuthi ufuna ukuthini umhloniphi ungamphakamiseli umoya uzwe nje khona sizokwazi ukuthi sithole isolution uzokwazi ukwenza lo. Hayi impela cha ngizokwazi ukwenza lo. Mawukusiyena umuntu ovela avuke nje indlobane esikhaleni. Okay, mewukuthi ke ama-episode wethu wadlule ke wabona uyazi ukuthi kune team esebenzisana nayo le ekhaya okuyiyona yenza isiqiniseko sokuthi noma ngabe nenzani noma ngabe imoya yenu yaphakama but siyakwazi ukuthi sinehlise imoya yenu ibe phansi sikwazi ukuthi sikhuluma indaba ize itholakala isolution ngale kokuthi kube khona ukulwa noma ukuphakamiselana amazwi. Asingasichitheki isikhathi sakho baba usafuna ukufind out ukuthi kahle kahle kungani umama ekulethela namhlanje. Asilanda team okuyiyona sisebenzisana nayo imthathe imbeke la umama khona sizokwazi ukuthi ngempela kwenzakalani phakathi kwamama umpangazitha kanjalo nomama usibhalele kwishow yethu namhlanje. Dadewethu njani? Ngiphilile. Siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe kwishow usibhalele mase silandela udaba lakho uphinde futhi ukwazi ukuthi uze la kwishow njengesicelo sakho ubaba wakho nangu simlandele samletha la ngoba ke sitheme ngabe sikhuluma naye wasitshela ukuthi he's willing to listen akuze ukuthi kahle ngempela yini lekhathazayo noma ufuna ukuthi uyikhulume naye but before uphalaze kuyena ukhulume yonke into ofuna ukisho ngizonika nje ithuba lokuthi nibingelelane njengezisandane nangendlela ekhethekile. Mamvelasi nkosikazi yaphila kodwa simdudukazana sami. Ngiyaphila baba. Noma konake ipangisadidekile nje ukuthi yini lengaka ungazongithatha uzongibeka la kule nqanqathele sinayo la. Inkinga baba. Okay. Njengoba ke sekhona umama la ukudideka manje baba ayino ungakubeka nje eceleni ngoba uzokutshela nje ukuthi kahle yini emkhathazayo nanokuthi yini la afuna ukuthi ilungiswe ebudlelaneni benu njengoba usithembisile ukuthi uyimisela ukuthi uzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena somnikeza opportunity njengamanje ukuthi akhulume nawe alibeke udaba lakhe. Dadewethu nangu baba ekhaya ungakhuluma naye. Ngiphinde ngibingelele ababukeli. Ngibonge nethuba mphathi ihleli. Baba into engilethela ekhaya yile ngihlezi ngikhuluma nawe sonke isikhathi. Baba ngikuthola ukuphumula. Uyabona nje indlela ongisebenzisa ngayo buke ngathi uyangiyuza ekamereni baba. Kufanele ngathi uyangixhaphaza kanje. Ngendlela ongisebenzisa ngayo baba isikhathi sokuphumula nesikhathi sokuthi ngikwazi ukuthi ngenze imisebenzi yami noma ukuthi ngiphumule nje kahle ngibuye nasemsebenzini. Sonke isikhathi baba mangifika ucansi ngiyangena egate nangona usuyangihlangabeza ungijitshela endlini ucansi siyahamba sikhona izinto esilungisayo semasimini uwena ucansi nje baba lokho sengicomplain kaningi kuwena kodwa awukwazi ukungizwela baba. Ngangitshela ukuthi sonke lesi sikhathi mhlambe kuhamba kushintsha ayikhona kushintsha baba.
manje sengize ngazibona ukuthi angizobika la udaba lwami ukuze kwazi ukulungiseka. Cha. Ngiyakweshwama impela lo. Yabona nje lokhu ke ngiyakushwama ngiyaqala nqa. Ukuthi umfazi athi uyahlukunyezwa. Ngenxa nje ukuthi njena nje uyanikwa. Yonke into iza nge-tray. Uyanikwa baba, unikwana. Ayi ngalendlela. Yes, mengiqala ukuhlangana nawe uke wangitshela ukuthi umuntu ogijima embedeni. Kungcono ngoba usakhumbula. Manje phela baba ngangazi mina ukuthi ukhuluma ngento enje. Ngangazi ukuthi ukhuluma ngalendlela la ngisakuthola ukuphumula mina. Umzimba osebenzayo ufanele ukuthi uphumule. Ngiphumula nini mina? Njalo ucansi. Awunandaba ungicabangeli nje uthi kwenzakalani ngempela uthi awusho ukhuluma uthi kwenzakalani. Mina yabona ngiyadideka ngempela manje. Kufika kuthiwa thina amadoda so 2 minutes sipheka ama noodles into zo 2 minutes. Mase singasakwenzi lokho sesishaya futhi sesithi siyanabisa futhi kuphinde kukhalwe futhi. Akukhulunywa ngalendlela baba akushiwo. Zethu zinesiyezi. Ima baba akuchazwa lento isho njengamanje. Akuchazwa lokho. Mina ngikutshela ngumuntu ongakutholi isikhathi sokuphumula. Wena baba ngiyabona mhlawumbe into ekushayayo enye yini. Ingenxa ukuthi awusebenzi. Angeke futhi ngize ngidlale ngomsebenzi ngithi wona okwenza ukuthi uphile lempilo. Selo ngafika mina la ekhaya ngiphila lempilo. Angikuthola ukuphumula wena mangabe uthola isikhathi esi free ubona ukuthi kufanele ukuthi uphekana nalezi imbiza zakho wena ngosuku uchatha kabili every day 2 times a day zonke insuku uyachatha wena mesipheka futhi inkinga yakhe ile sengiyabalela nokuthi ngichatha kangaka lalela yabona indoda iyachatha indoda ifaka unguduza lana iguduza inguduza lana ikhipha yonke udodi lo shayo shukela shayo high blood pressure yonke lento wena ngiyacabanga ukuthi ubuke ngathi ihlaya lento eyenzakalayo sekubhlungu kumina sekuyazwela sine ingane baba lana phambi kweingane uyangibhudukeza nje phambi kweingane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubhlungu yini vele ni baba ngithi mina ngikhathele bengitshela ukuthi uzohamba ukuyeke leyo nto ukujabula embhedeni you understand me okay mhlambe ukuze sikwazi ukuthola isolution kumele sikhulume kahle sikwazi ukuthi sizwe yayikho nje akukho ukuthi ngithule ngoba into engilethele la mhlawumbe ucabanga ukuthi bengizofuna ukubuka angizi kuzofuna ukubukwa kungenxa yepain engifilayo manje ngaphakathi ngenxa yakho ukungakwazi ungihlonipha futhi lento isifana ukuthi awusangihloniphi baba okay dadewethu ngiyabona ukuthi umoya wakho wakho njengamanje isimo sinje angikwazi okay ngicela wehlise umoya kancane ngiyabona ngishiphutha lakhe njalo nje lokhu kusindaba zokuchatha asemnikeza ithuba because njengamanje ngiyakuzwa ukuthi uyakhuluma kodwa manje ukhuluma ne-enga ngaphakathi kunezinto ezibalayo ezicela ukuthi ngingabe ngisezwa kahle ukuthi kahle kahle kwenzakalani mhlawumbe ungibalele nga-1 ukuthi kahle kahle yini mhlawumbe imbangela le yenza ukuthi ubaba uzubone ngathi u-active ngalendlela noma emdala ukuthi azabe active ngalendlela basohle into engiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba ubaba akakudla ukudla okunormal esikudlayo ubaba umfice egaya amakinati lapha yana ayiphekela ukudla kwakho kunamakinati ubaba ubuka unesikhwama esingaka sama CD ocansi ubaba uyachatha kabili osukwini every day uyachatha ubaba okay manje mina angisakuthola ukuphumula even izingane sengicishe ngaphenduka ihlayo ngoba nazi izingane la yazi ngikutshela mphathi uhlelo ngelinye ilanga ngike ngafonela untombazana athi ithandana nayo baba yayithandana nayo kudala yebo ngathi ngithi ngikhuluma nayo ngiyibekela lolu daba ngithe ngisathi ngiyaliqala yabe siyangokha intombazana ensini yangokha ngensini ngami ngangizohlela ngabe yathenga ngithi minawo ngisathi ngifuna ukuza nendaba phela mhlawumbe izokwazi ukungisiza yangokha ngensini kwazi waphetha ukuthi sekuphethe yona yaze gcina isivala ifone ngenxa yani mengabe ukhuluma nayo intokazi le ayithandana nobaba uyibuza ngokuthi ubaba uactive noma wenze njani ngifuna ukwazi ukuthi le nkinga ibhekene nami kuphela yini noma nayo idlulile la idlule kanjani nayo into engifuna ngisize ngayo ngifuna ukwazi idlule kanjani sitheme sikhuluma nawe wathembisa ukuthi cha uzokwazi ukuthi uthobele umthetho uzumama ukuthi uthini njengamanje nangu sekhulumile ngiyacabanga mhlawumbe izizathu aseyibalile zo5 mewukuthi ayifikanga ku6 kodwa mewukuthi awuzwanga ngizozama nje nami ukukukhela phezulu lento nayishilo yokuqala uthe
uyampudubeza nje noma ngabe nini akanqene ukuthi athe buye emsebenzini ufike umshaye ngogwayi emini ntambama uyaphinda futhi wenza the very same thing akugcineke lapho ukhala nangokuthi izinto ezinye azisolayo ukuthi izona lezi ezikwenza ukuthi ube active kakhulu ilento yokuthi uhlezi uchatha uze wabala ukuthi kakhulukazi nje ngosuku uchatha kabili right wangagcina lapho waphinde washo futhi ukuthi ekuchatheni kwakho kabili unokudla kwakho okwenzelwayo ekhaya eceleni and kuloko kudla ugaya amakinato okusho ukuthi uthanda kakhulu ukudla kunama-protein nokwenza umzimba wakho ube active kakhulu when it comes to ucansi noma when it comes to ukuthi ulale nayo mama ukhala nangokuthi-ke njengoba ungasebenzi awumcabangeli yena osebenzayo uthi ebuya nje emsebenzini ekhathele mekangena ngomnyango iyasho leyo nto entambama iyasho leyo nto usenamahloni ngisho nanokuthi iy'ngane zimbuka kanjani sengingaphawula na phawula cha yabona nje le gama ke walisho ukuthi wakwabuza entombini engangithandana nayo yavele yamhleka usuku yabona ukuthi nawe uzobuza nje into engekho ngiyaziwa mina ukuthi mina ngiyanabisana nje sesicalone sami ngiyanabisana nayo ngangiyinabisa ingakuya emhleka nje two uma ngabe sizongikhethela ukudla kufanele ngikudla inkinga leyo mina amakinati ngiyawadla mina anama-carbohydrate igama lesingisi futhi izakhamzimba ngeke ngingakudla ukudla okunezakhamzimba futhi ngeke ngingachathi ngiyindoda mina indoda kufanele iklini iko okay okugcinayo mina ubaba wami mina unkonkomanqushu mina wangitshela ukuthi umfazi nje uyanabiswa nje umfazi nje kufanele nje wenze shop njengoba eshilo wathi uyasebenza impela mina umsebenzi-ke inkampani yathutha yale phesheya kuthi u-50-50 manje lento yashiwo nasemaphepheni kuthiwa u-50-50 uyasebenza yena ngale msebenzini mina ngisebenza lapha embhedeni 50-50 okunye akhala ngako-ke ngoba uyamgqilaza kakhulu la embhedeni okunye akhala ngako ukuthi omunye umthelela asolayo ukuthi mhlawumbe iwona lo wenza ukuthi ube active kakhulu ukuthi endlini kugcwele ama-DVD noma ama-CDs e-sex awunqeni nje kuvele uthathe yodwa uyibukele yona yini isizathu esenza ukuthi ubuke ama-DVD e-sex naye angikaze ngimkhulumise mebuka lawa omakhungu futhi lawa wabuka kodwa-ke kulungileyo siyafunda la thiwa indlela ibuzwa kanjani kwabaphambili nami fanele ngibuke lapha kwabaphambili lapha yalapha ngisuke ngibabuka ukuthi kwenziwa nje yabona nasebholeni kuba ney'tayela amakolitapeti ibhola yabo kuchwaza inkungu kodwa manje ayu-aware ukuthi uyagqilazeka umama because uyakwenza mhlawumbe njengoba-ke umama ekhala ngokuthi wenza kakhulu mengingabuza nje njengensizwa nami ukuthi kanti wena wenza kangakanani when it comes to umama embhedeni umgqilaza kakhulu ukuphendula lokho mphathi uhlelo yabo mesesembhedeni u-3 hours uyaphela noma ngabe kuthiwa kukho embhedeni la ngivudubezele khona la sikhona u-3 hours uyaphela engiqoqobele nje ngihlele ehleli phezu kwami enginika nje isende enginikeza nje uyaphela u-3 hours umsebenzi wendwa noma ngabe kuthiwa singasuka lapho simphinde ngimuva ngiyakwenye iposition lapho ezongifica khona uye nayisende ngaphezulu kumina akanginiki ithuba futhi ngcono ukuthi yenza isikhashana 3 hours fanele ube phezu kwami umuntu ophilayo loyo ngimbongolo yini mina okay uyamuzwa umama ukuthi la uMamvelasi akakhali ngokuthi wenza i-sex noma nenza i-sex into akhala ngayo ukuthi wenza kakhulu kufanele ukuthi unciphise kulo 3 hours omnika wona mhlawumbe umnikeze i-hour no-30 minutes manje abi wena kathi ungakuliphi isayidi wena yini ungangikhulumeli mina njengendoda ukuthi anginikwe mina ngale ndlela engifuna ngayo ngoba nami ngabaniki inkomo ngendlela ababefuna ngayo kodwa manje wenza kakhulu yileyo nto emkhathazayo ukuthi uyakhathala uthi kuyimanje umzimba wakhe awusekho right because usewumuntu wecansi uthe efika la ekhuluma nami nawe wakubala nanokuthi useyibone isigqila socansi ngoba each and every time ekwambona nje liyavuka lakhala phakathi manje ngenza njani-ke ngimlamanisa no akafuni ukuthi umlamanise ufuna ukuthi unciphise kulezi zinto oyidlayo akukholelwa ekutheni izona ezikuphusha ukuthi ugcine wenza ucansi kakhulu unciphise ekubukeni ama-video lawo because the time ubukela ama-video kakhulu iwona mhlawumbe agcine kwenza ukuthi uhlezi umcabanga ngisho engekho ukuthi mekabuya nje ngiyamshaya ngogwayi
akugcini lapho ziningi izinto ay'balile umama athi izona ezenzayo nokuchaza ngiyezwa ukuthi uthi wena usukwenzela izifo usho njalo kodwa yena ukholelwa ekutheni mhlawumbe nokuchatha kwakho ezindoda njengoba uchatha kabili mhlawumbe uma ungachatha kanye uyigcine ekuseni nje urelaxe kuzoba right because manje the more yenza njalo le nto yenza umzimba wakho ube active kanti yena usuke ephuma emsebenzini ekhathele. Kodwa-ke bekufanele umbuze kodwa ngoba usambuza angakulungile ukuthi akachathi ngani yena ngoba ngisuke ngichatha phambi kwakhe kodwa kulungile asikushiye kanjalo lo nazi izinto okay nayo-ke into ngiyanciphisa la nalo ngiyamsusa nalo ngiyamsusa asebebaningi kakhulu ngeke angithi lapho babuyise lapho ngilaba akabawu-2-ke ya ngeke phela ngivele phela ngimyeke kuney'tshebe ezinzima kabi lapha lesebenza khona ezinemali. Okay ngiyaxolisa nje ungena emlomeni mengabe ungivezela izandla zakho kanje then uthi uyanciphisa laba abawu-2 kusale kanje shuthi uqonda ukuthi umama bonganqeni ukumnikeza nje 10 wama-round no-20 futhi ubenginika kanti enzimani baba hayi khona ngeke ngipheyike hayi kona nginzima njengoba ngeke ngasho hayi ngiyinkunzi ombheka kodwa-ke wena awungeni kakhulu ekutheni umkami ngimshaya kangaki ngoba phela wena usayingane wazi lutho kodwa vele into ayicelayo ukuthi unciphise sengishilo-ke ukuthi njengoba usho ukuthi mewukuthi ubumnika 10 ungehlisa ukuthi mhlawumbe umnikeze 8 right angithi usho njalo ya ngisengibala nokuchatha la ukuthi sengizochatha kanye okay right lokho kunye ngisazobona ukuthi ukuphi-ke kodwa-ke hayi sokuba ufuna inhliziyo yami nokaphinde wakhaya senginciphisile uthuba hhayi kanti fanele ukuthi ubhasobhe baba ungathathi ngendlela yakho ngoba uzolahlekelwa ngempela khuluma naye umphathi hlelo mhlawumbe uzokwazi ukukusiza ngoba ngempela mina ngeke ngimele njengoba ngisho ukuthi angisiyona imbongolo ngizokushiya nje ngeke ngize ngimente nje mina hawu angisakwazi amathambo ami asavuma kusavuma indlobo hamba ngiyayihudula ngenxa cansi zonke iy'nsuku ingane enye ilamenye ngobani kangaka yabo ukuthi akasekho happy umama akasekho happy and indlela angekho happy ngayo usekuphendula inhlekisa nawe ethi abanye abantu mhlawumbe engaqondile but wagcine kwenzile lokho ngokuthi afanele i-ex yakho akwazi ukuthi ayibuze ukuthi ngempela lento le into okade uyenza nakwamanye amantombazane obothandana naye noma nje ume naye ukuthi umtholeleni. Yanizwa nje niyakhuluma kodwa hayi sazoke ngiyicabange kahle lento okamanje nje kusangena ngala kubuye ukuthi kuba nenhlesane ephumayo ngala akwazi ukuthi kungene ngapha baba kuphume ngapha because into esiyenzayo la silungisa umjolo right unfortunately akusewona umjolo le kahle silungisa nje ikhaya leni manje so njengoba sifuna ukulungisa la sifuna ukuthi nomama ahambe kwishow happy ilo nto siyifuna ukuthi umama ahambe kwishow happy ejabulile ukuthi yazi lento engiyibhalele lapha ya ngiyayibona iyalunga mawukuthi ayilungi mhlambe kancane gradually kuyabonakala ukuthi kwenzakalani so mawukuthi umama uhamba la akana idea yokuthi wena usavuma ukuthi uzohlisa kuphela nakhona futhi wehlisa ngo2 lezi ezinye izinto akhala ngazo uthini ngazo njengoba ekhala ngokuthi kunezingane endlini kodwa manje kunomsindo wesex ovela udlale nje because wena usuke ufunda izitayela wena ubackup ngokuthi usuke ufunda izitayela and wakuqinisekisa ukuthi kulezo izitayela sokuyifunda mase efikile awugcini ngokuyibuka kwi-TV kuphela kodwa mase efikile umama uyamphendula umbhekisele umnikeza isitayela esisho phela mawufunda phela ufuna ufunda ubhala i-test uphase athi ukuthi bowufunda la kanti futhi okunye okungiphatha kabuhlungu indlela aseyiphethe ngayo baba yazi ngiyaye ngize ngisabe ngoba khona kwentombazanyana wami osekuthe ukukhula ngendlela nje ababa ngayo uyahaza manje angazi noma angagcina edidekele enganeni ilama silokhuza ama-DVD la abukayo manje angagcina sebambe kona ngoba sekukhula impela kunamabele manje ngeke nje Sengiyasaba nje ngakho ngiyethela kuyiyona baba. Sethi sengizolepha man. No aselwi nawe but angisho nami ukuthi uzolepha. Yabo? Angisho ukuthi uzolepha. Into engisho ukuthi umama usenokusaba ukuthi kunengane yentombazane esendlini. Yabo? Yazi kwenentombazane esendlini esinamabele and wena you are sexually active. Useyasaba ukuthi njengoba meke nje abuya
mengekho ke semsebenzini usele nale ngane kwenzakalani vele angikholwa ukuthi ngiyakuthemba Mpangazithu ubaba ohloniphekile angikholwa ukuthi ngaze kufike lapho kepha ke wena you need to prove umama wrong ngokuthi umkhombise ukuthi awukwazi ukuthi uyenze into kanjalo ngaze nje ngiyazi futhi ngisoze ngayenza wena cha wena ngizofika sikhulume naye ekhaya uma lungile baba ngiyaxolisa nje ukuthi ngingene emlomeni nawe ndene but into engiyifunayo ukuthi nihambe la kuba ukuthi ekhaya seniyoyipolish indaba yabo niyoyipolish indaba nisuka la indaba yenu ilungile noma sikhona mhlambe khona intuthane yokukhombisa ukuthi izolunga indaba yenu kuyizinto akhale ngazo umama ama-video sex eniwabukayo owabukayo endlini abuye emsebenzini edlala abuye ingane endlini idlala ufuna nginciphe lokho because manje na uzogcina ungahlonipheki nazi ingane ezogcina zingakuhloniphi noma zingakubone ubaba because ubuka umkhuba phambi kwazo noma isound yomkhuba idlala zizwe ingane yabo okwesibili ukudla okudlayo wenzela ukudla kwakhe eceleni noma ungenzelanga ukudla kwakhe eceleni kodwa wenza sure ukuthi kufakwe into ezokuboost ukuthi ube indoda e-active embhedeni akugcina lapho uchatha kabili kanti amanye amadoda mhlawumbe achatha kakodwa yabo kuningi umama akhala ngabo but lezi zinto eziningi ayibalile asizame phela ukuthi-ke asikuphule njengamanje sisaphule inkonzo yasekameleni nayo sisaphule nje imzuliswane emibili kuphela cha ngokuchatha ngizohlisa izinga lokuchatha okay kodwa ngeke ngikuyele cha lokho nje ufuna kucace ukuthi ba nangokumama-ke ukhulumile nawe ekhaya okunye-ke futhi vele ama-CD la akhala ngawo ngizowalahla lapha kude vele sengifundile manje ngizowalahla ama-CD usunazo iy'tayela manje hayi ngifundile phela funa kucace ngizobheka uma usufundile okay ungafundi nje imfundo kodwa mama ukuphuma nje kancane esihlandleni zonke lezi zinto ayifundayo lapha wenze njani baba uyazi experience ngokungendlela obuka ngayo Phathihle angifuni ngisho ukukhuluma nje ngaleyo nto yabo nje mengabe ngivese nginguhlevana nje uma ukhuluma ngaleyo nto ngoba isingihlukumeze kakhulu emoyeni nasemzimbeni sengizengehla ngisho ukwehla hayi angifuni nje ngisho ukukhuluma nje ngayo nakho-ke uyabona ukuthi umama indlela ahlukumeze ngayo le nto akasafuni ngisho ukukhuluma ngayo kahle kahle ufuna ukuthi njengoba eze la kwisho kuba ukuthi yinto esiyikhulumayo la siyilungise la then nithi nihamba niye ekhaya kuba ukuthi awusekho noma u-active but usuyamcabangela naye kodwa nami ngiyaqala ukuthi umuntu wesifazane ekhala ngokuthi indoda i-active ocansini ngokwami nje ngiyitshela ukuthi nisifuna siyi-active because ukawasho ukuthi 2 minutes ama-noodles uqinisile asikhulumi into efanayo la lokho kwababa njengoba ngikuchazela nje Mphathihle ukuthi ngathi sekhona ukuhlukumezeka ngathi amagraji amadala angikhokhisa wona sikhona amacala engwakhokhelayo asakhombisa ukuthi usebenzisa ingqondo la sebenzisa inhliziyo manje inhliziyo ukulangazelela ingqondo cha ngathi ayisasebenza inhlobo akekho nje umuntu ongenza umuntu wesifazane kanje manje ngizwa-ke umphathihle ukuthi samadoda nawe uyazibala lapha kulawo madoda kuleyo group yamadoda cha phela ngisakhula mina ngiyongena ebudodeni angani so nami ezingikhula nginokuzwa nje ukuthi abantu besifazane impela bake bafuna umuntu okhuthele empedeni ababafuna abantu abangakhuthele so mengizwa umama efika ekhalaza ngiyaxhaya ukuthi ngobani but at the same time uthe ukhalazile mase wangitshela izizathu zokumenza ukuthi adedele mhlampe nawe uma ungamlalela ngale ndlela engimlalela ngawo ngamuzwa because akakhaleli ukuthi uyamnika noma niyalala into ekhalelayo ukuthi seku-too much hayi ungele mina ngizoba ngisafuna nokobheka igenge yami ngale nengaze iqede naloku okuncane kade kukhona ake ngithi nje kulungele ngizoyenza intando yini mayenzeke intando yini no yabona-ke into esingayifuna ukuthi wenzele thina into esiyifunayo ukuthi nenzele nina nobabili ukuze izinto zenu zihambe zi-right ubaba ngiyakuhlonipha Mpangazitha kodwa ngifuna ukuthi into yenu sengizomxegisela laphayana okay igame sengizoyidlala kancane ngithi nje amathashaka ngeke usawudlala u-90 minutes sekuzoba u-60 minutes ne-extra time ngeke saba mfo hayi-ke yilo kade sikufuna mama hayi engingakusho nje ukuthi ngiyabonga kakhulu nangendlela athembisa ngayo ubaba
ukuthi nami sengizoke ngifane nabanye abafazi. Mm. Hayi ngale ndlela bese ngiphenduka isigqila socansi noma kuthiwa belikhokhelwa mina bengizohamba nemali enhle kakhulu. Mm. Kodwa ke ngokuthi size la ngibonile abaningi besizakala esilungisa umjolo. Mm. So ingakho nginibuke nganithemba nami ngathi ake ngize. Kodwa mekhuluma nje ubaba uyaqala ngqa ukuthi azehlise kanje. Ngokamdlali siyathemba ukuthi lento kade uyisho awuyisholo nje ukuthi mhlambe ufuna ukujabulisa thina mase fika umama uzophinda umjikele uzokwehlisa kancane nala ochathweni ngikuzwile uthe uzoshaya u1 manje ngeke usachatha kabili ngosuku mhlambe nezinto ezidlawe ezibheke esingakwenza ube active kakhulu kanti umama uyaqelazeka because akanankinga ukukunika into anankinga nayo ukuthi nawe ngena ubuya emsebenzini ziyakhala uyageza ekseni fanele emsebenzini ziyakhala emini uthi uyabuya ntambama kubhizi nje ubuka nama-CDSX but-ke ngoba usithembisele ukuthi cha konke lokho uzokushiya bangazithi Akobe kanjalo njengoba ekhala kanjena nje akuthi ukuthi mncamnca nje ayaphela amasami lapha kulezi ntshe abasebenza nazo. Nakho kamunye awumthembi umama. Angimazi phela bese ngasafuna sathi ngimnika njalo ukuthi usuka sebekele bani kodwa ekulungeleka hayi ayikho esingalela seyidlile le hayi asiyibambe lapho. Shithi. Kodwa lento ayishoyo kuyazwakala ukuthi uthini nawe lo ishoyo yominisa awusho nje ngoba ubona amakhamera neteam phambi kwethu. Hayi ngiyasho nje njengoba ngishilo hayi cha ngisho ngoba hayi kanti ikhululeka webaba ngeke ngize ngiyenze into ebhedayo uyazi nje nawe ukuthi ngithembeke kanjani kodwa ngicabanga ukuthi uma ungaqhubha ngale ndlela le kade ngizocomplaina ngayo uzongiswela lokho isifiso sakho leso osicabangayo sizofezeka ngoba impela angeke bese ngithi ngiphuma ngomnyango nabantu abami bengeke ngize ngimele impela kodwa sibonge kakhulu ke la isilungisa umjolo ukuthi mhlambe kuzoba khona umehluko khona. And I'm sure ukuthi amuzwa nje usekaza nokungishiya yonke le nto. And I'm sure ukuthi awuyimisele nawe ukuthi akushiye. Abafazi hayi ake ngisithembe ukuthi hayi ngeke angishiye. Yani nawe futhi uzonciphisa leyo nto engifuna ukuyizwa. Uzohamba ngikhumbula hayi uba ngingasho ukuthi hayi igame cha seyizothi ukuthi nje hayi nezikhathi zona cha zizoke zithukuma kancane izikhathi ezengezwa wona impela hayi na dadewethu sibonga nje isibindi sakho ukuthi uphumele obala usibhalele and ukwazi ukuthi uze la kwishow sikulandela ubaba uzokwazi ukumtshela ngqo enhlambeni zamehlo into kade ungekho happy ngayo siyabonga kakhulu isikhathi sakho ngiyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje bangazithi windoda siyathemba ukuthi nje kodwa ubonakala ngathi uchemile hawu baba mina bengilungisa la awukho happy kanti ngeke ngiyilungisa hayi kodwa nawe phela nawe uyazi ukuthi amadoda ke washo la uzobe lo amadoda phela ufuna amnabisa umuntu wesifazane ayini ukuthi umnabisa umuntu wesifazane la usozokhuluma indoda Mbukeli njengoba ubona-ke ukuthi cha kubuye ngazuthi-ke kwi-episode yanamhlanje intade sizama ukuyilungisa uyasithembisa umpangazithi ukuthi cha uzozama ukuthi ehlise kancane kulezi zinto kade zenza mhlampe nawe-ke nenkinga ethinta umjolo and utilava ukuthi singenelele emjolweni yakho kulula kakhulu sisemelele i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com kwazi bani mhlampe kwi-episode elandelayo siyobe siphethe wena nopartner wakho sazi kabanzi ukuthi zikhiphani emjolweni yakho noma ikephi la kumele silungise khona otherwise igama lami ngingodlala Matifana uyazi kwi-episode elandelayo sobe siphethe futhi enye couple sazi kabanzi ukuthi kwenzakalani. Hayi ngiyabonga ke kona ukuthi ke unkosikazi agcine ezile la azolibeka udaba ukuthi ake neme sengenza kakhulu sengenza amawala noma kungithusile lokho ukuthi mhlambe besingakulungisa lokho ekamereni noma sengishilo ke lokho ke kodwa ke ngithi ngiyabonga ukuthi ekugcineni ushilo ngoba sesizokulungisa lo kodwa ke nami phela ke ufuna ngibeke nami uhlangothi lami nami njengendoda umuntu wesifazane especially uma ushadile naye cha kufanele impela nje umnene bona impela umnabise ngoba manje lapha yana usebenza nezinye insizwa lapha ezinemali angifuni ke baze bazomthatha bamuke ngemali ngcono mabethi bamthinta nje ngishimena nje uqobo mayithi beka isandla nje abe yileli yasho kuthiwa libe kwahlala afune ngisho ukumudla ngamazinyo njengoba ufuna ukumenza lento le esemcikile
ayibhodlayo kumanje yabo ya ngibona ya ngisho nje kanjalo ukuthi ya nami inhloso yami yileyo ukuthi angifuni umfazi wami alambe nje ahambe phansi wathi lapha emsebenzini bempantsi izinqa na hehehe ahleke yabo ufuna mayipantsi izinqa angahleki manadini khombisa ukuthi usuthi kodwa ke hayi angithembeke ukuthi ke hayi mhlambe sizombheka ukuthi ke mangase ngithe ukwehlisa ke wenze njani sengithi angibongeke nje ohlelweni ukuthi ke sinikezwe ithuba noma sengizovela kuma TV nje ezizongiveza kuma TV sengimdala thina siyazi lento yama TV thina hayi ngiyabonga Hayi njengoba ubonile istory sampa ngazitha namhlanje ukuthi besamba kanjani and usithembisile ukuthi uzozama ukuthi ehlise kancane ukwenze nocansi kakhulu. Uyazi ukuthi njengoba nje siloke senza ama episode ahlukahlukene ngilo ngifunda ukuthi abantu besifazana abafani kanjalo nabesilisa abafani. Kunabantu abalithandayo ucansi besifazane kakhulu mase kuba khona abalithandayo kodwa bangadingi ukuthi ubaqine ngala. Sazi ukuthi wena uyemuphi mhlambe nje nami njengendoda ngiyazithandela noma mhlambe ngiyilaba abangaphuthumi kakhulu. Otherwise ukuthi nawe unenkinga emjolweni and noma yini ofuna sikulungisele yona kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Otherwise gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Hlangane ku episode elandelayo ngakhohle ukulike, usubscribe, ushare, uphinde futhi ucomment. Siyathanda mabe sibona ukuthi kuthini ukuphawula kwakhe inkundleni zokuxhumana. Siyabonga. Uzazi wedwa utheni uzofuna ufaka nengxaki enzalo. Mfethu ijo alivimba uthi ingane ngabi nazo phela ungazongenza isima lana wena. Ufuna ugulisa ba? Ufuna ugulisa ba? Cela wehlise Sika lento qala sizoba. Manje bese umuntu wenza isithingithingi wenza isiphuphu phambi kwabantu Lento la. sizoba right iqala. Yazi Sisithwala iqala sizoba right. umoya lento ngeke izilunge. Soze kaloko. Sizolungisa la ngani. Mfethu kodwa akakhulumi ngani? Akakhulumi ngani? Into yazi lento yenza nasendlini sixa sithethayo yabhiza nyusela amaphaphu phezulu. Into emohlulayo kubahamba bheke kwagqirha. Andithi makabheke entabeni. Ngifuna yena uqala yazi uyosika. Yazi wazongihlambalaza. Andihlazi uba uhlambalaza vele. Hayi wena ungithanda wena. Hayi ungithanda wena. Ngiyakuthanda bengenohlala nawe Ngithanda foyezi ungithanda. nginyamezele. Kuyo yonke leminyaka kuhle na unyaka wokuqala ndakuyeka ngiqonda uba yinoba mhlambi ulate. Kowesibini nowesithathu sikowesine ngoku wena ungixelela uba kwakayicinga akafika engqondweni yakho uba ambokoluka. Sayi. Okay, wait. Njengenjwayelo we're coming to you live khona la eThekwini eGagasini. Uhlelo silungisa umjolo ngaphasi kwe-channel etholakala ku-YouTube ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo uyazi ukuthi wena usithumelele i-email umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ungagcine ngokusithumelela i-email phinda futhi usupport-ke lona leli page ngokuthi ulike, usubscribe, uphinde ulishare nakubangani bakho khona uzoba updated ukuthi kwenzakalani. Uyazi ke mase sithumela i-email siyecheckele swachecka wonke ama-emails angenile ukuthi zikhipha neyiphi indaba esingayibheka kulelo sonto. Namhlanje ongiphelezele sicheck ukuthi sibheke i-email kabani and eyiphi indaba ukulungiswa. Asambe ke sicheck ukuthi sibheke i-email kabani namhlanje. Molweni guys, igama lami nguAsemahle Mkhwinti ndisuka eEastern Cape kwilali yaseTsomo. Ndibhalele le show silungisa umjolo because ndinengxaki nomuntu engijola naye ongalukanga ongafuna usika utshwali because iyasixabanisa lonto. Abantu abangazuyazi ke ukoluka it's to circumcise. So ndinalo ngxaki and I hope ndizaxa ndiphuma apha ndibe ndilifumene uncedo.
Njengenjwayelo uyazi ukuthi uhlelo silungisa umjolo uthola khona la kwi-channel yakhe esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Zineke izinto esike sicela ukuthi usenzele zona each and every time ishow iqala. Ukulike, ukushare, ukusubscribe to this channel. Ungaphinda futhi ukucomment khona sizokuza ukuphawula kwakho whenever siba ne-episode esiba nayo sizwe ukuthi wena kwakho ukuphawula kuthini. Njengenjwayelo ke usithumele i-email umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Khona sizokwazi phela ukuthi sibone indaba yakho mase ufika khona la kwi-show sikwazi ukuthi sikuxazululele. Ake sibone ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani noma eyiphi indaba esoyixazulula njengoba ekhona umfowethu la eceleni kwami. Kodwa ukukukhumbuzisa mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mfowethu kuhamba kanjani? Siyajabula ukuthi ube khona kwisho namhlanje. Njani? Hayi no, yonke into iqondile ubalo. Asikhona hayi usizwe lo isibongo wakamakhanya ngiqhamuka lesigudini sasembumbulu. Mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe nje. Sithi mengabe sikubiza namhlanje la kwishow sisho ukuthi khona umuntu ofuna ukukhulumisana nawe. Ungachithi isikhathi uhloniphe ukwazi ukuthi ufike kwishow namhlanje. Kona ngiyakuzwa lapho yize ngisathukile nje ngiyaxake ukuthi kwenzakalani manje sengibizwa imakhamera kanje ukuthi ngabe sokwenakele mhlawumbe. Ya ne mfowethu igama liyazisho silungisa umjolo and samajita sama outs nawe khona umjolo kona hamba kanjani umjolo wakho? Ya ukhona umjolo engikona ya khona umuntu ngisandana naye igama lakho Asemahle and sesithandana about I think it's 4 years now. I think sobuhlanu unyaka wesi4 and yikho nje mhlawumbe into engathi idinga ukulungiswa. Ubona yonke into ihamba yonke into ihamba kahle ngimphethe kahle ngiphethe kahle naye angicomplain kahle. Mhlambe bese ukhona isurprise size nje afuna ukukushaya ngayo umuntu onjani umama umuntu ama surprises noma ama surprise iyenzeka nami ngiyamshaya ngama surprise nawe uyangishaya ngama surprise kodwa le ngathi ithande ukuthi ibe nzima angizizwa nje ngami kahle yabo ngikhulekile kahle manje ukuthi awubiza amakhamera la kuma TV yini kwenzakalani. I know but I can tell ukuthi awuzizwa kahle nanokuthi awukhulekile kodwa ke khona kunjalo ayiwilling ukumuza umuntu wakho ukuthi yini la ufuna ukuyikhuluma nawe. Before singene lapho mhlambe meneyinkinga nabantu abanjani niyakhulumisana niyaxoxisana ukulungisa izinkinga noma vele menibhekene nenkinga nje mhlambe kuba khona ispace niphinde niyilungise mangabe sekudluleni? Ukukhuluma iqiniso bhuti wami umjolo noma namuphi unazo inkinga but inkinga zethu siyasikhuluma sure sizilungise ziphelele lapho futhi azize ziye kwabanye abantu abaseceleni abazolwabola besijaja mhlawumbe bagcina sebethi abanye abantu baze bathi mhlawumbe ayi ngiyeke lo ngoba kanje yabo. So into zethu siyayikhuluma nje kube right nje futhi konke njengoba kwamanje futhi si right angazi mhlawumbe ukuthi yini mhlawumbe ngabe yalungisa yabo. I know mfethu ngizwe ngathi yonke into smooth ihamba kahle. Umuntu wakho usibhalelile ke namhlanje la kwishow and khona into afuna ukukutshela yona. Ngenzeka ukuthi uyayazi mhlawumbe usekwakutshela ngenzeka mhlawumbe futhi ukuthi awuyazi uzobeqala ukukutshela. Engifuna ke ungithembise kona mina ukuthi noma yena ishoyo uzomnikeza isikhathi uzomlalela awuzolwa futhi kodwa nje uzohlonipha uzwe ukuthi uthini umuntu wakho namhlanje. Ayikho inkinga. Ngamupha nje isikhathi ukuthi ngimuze mhlawumbe ukuthi ngabe yini la ngibizele yona la ngathanda nami ukuze ngoba sengize ngafika. Mfethu ngizokukhumbuzisa ukuthi la kwishow indlela esisebenza ngayo ukuthi ke noma ngabe yini enisuke niyilungisa ngaleso sikhathi but kuye kube khona abantu abenza isiqiniseko sokuthi usisi safe nawe usafe khona kuzothi noma kuphakama imoya kube khona isiqiniseko sokuthi anilwi futhi anigcini mhlambe nixabana kakhulu but siyakwazi ukuthi inkulumo yenu siyihlenge nje ibe right ukuthi ningaxabani kakhulu. Kuyazwakala bhuti wami kuyazwakala anginankinga. I know. Njengoba uzwa ke mbukeli ukuthi ke ulindele ukuzwa la mfowethu ukuthi kahle yini la azoyithola namhlanje noma isurprise yani la azoyithola namhlanje. We looking forward ukuthola kahle ukuthi njengoba enathi la namhlanje uzokwenza ini yini le sithandwa sakhe sifuna ukumtshela yona. Uyazi ke mawukuthi umuntu oyibukayo le show ukuthi kune team ekisilandele udadewethu noma umfowethu imthathe imbeke la ukuze sikwazi ukuthi ngempela kwenzakalana azoxoxa indaba yakhe. Njengenjwayelo ke nangu ke i-team yethu iyahamba nje kamanje iyosilandela udadewethu sibone ukuthi kuhamba kanjani. Dewethu kunjani? Siyaphila siyajabula ukuthi ke uhloniphile namhlanje njengokubhala kwakho wafika
la kwishow kwisilungisa umjolo. Nangu mfowethu sikulandele samletha la ukuthi sizwe ngempela ukuthi yini lo ufuna ukisho kuyena. Ungakhuluma ke naye, but before niqale nikhulume ake nginikeze isikhathi nje phela nizithandani nini nibingelelane njengabantu abathandanayo. Yeah, semahle njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Alright. Awuthukanga nje ndibizele apha kule show. Iyeqinisweni ayingithukile la ngoba manje ngiyadideka ngazi kwenzakalani ngoba last time I check ayinkinga ebesinayo. Manje masungibiza endaweni ezikanje. Eish. Ngiyaxakeka ukuthi kwenzakalani ngiyasibuza kahle kahle. But ungathuka ayonto wrong. Awenza into wrong. Ngempela. Nami ndenza into wrong. So manje sibekwa yini la? Uzawu. Yeah, mfethu mnike nje isikhathi uzwe ukuthi asemahle ufuna ukuthini kuwena njengoba kutshelile ukuthi it might be a surprise, it might be into mhlawumbe obangayinakile nawe ukuthi into enkulu noma into eaffectayo i-relationship, but njengamanje ukhona ukuthi azokuxelela ukuthi kwenzakalani. Dadewethu nangu mfethu. Okay, njengoba ngilanda kubize apha kule show i-conversation ebethi mina nawe sasikhe sanayo. I-conversation ethi xa ndivusa sixabane yoba awulukanga. So ndize apha kule show uba ndizoncedwa because mina kandixelela ngokwami endlini uye ube nomsindo and ube defensive. Hey man, awukahle. Ungibizelele yonke la. Ndikubizela loo nto. Yona nje into ungibizele yona nje la. Ewe yini ndikubizele yona. Mfethu lento bungahle ukuthi sikhulume endlini. Xa ndithanda nawe endlini ufuna umamela nje. Maye uswazi ungilandela amakhamera mfethu. Mhlawumbe uzawuthi umamela. Ufuna ukuthi isithunzi sami. Akho sithunzi uba ubufuna ubuhoye isithunzi sakho into ebesayithile endilisigqibeleyo but then wena lo ungafuna umamela. Xa ndithetha nawe sina nacela wenze lento wena uxelele yakho ngixelele Mfethu emlaleli. Mfethu ayikho into engizelele. Ungenaphi? Ungenaphi? Angingeni Ungenaphi? ngizolungisa lana baba. Mfethu ngicela futhi cycle la ngomuntu omukhuluma manje. Asiyalungisa nansi into yaziyo. Lalela asamahle. Ngiyakhuza. Into yaziyo kukulwa. Ngiyakhuza. Wazi kulwa. Ngiyakukhuza. Kulwa kukoluka because into ndicelayo kuwe uba uhambe okoluka. Alizuqhubeka ndlale nawe. Mengabonolaka kanje. Ngeke ilungele. Mfethu sino ngikhuluma wena. Lalela mfethu ngikutshele bafu. Lalela ngikutshele bafu. Lo muntu lo ngimenzela yonke into. Yabo. Lokho akalonto kunje akacomplain ngalokho. Uzoze ngitshela ngalonto uzongitshela phuma amakhamera abantu. Into nami ngicela into eyi-1 bayoluka. Ukuze kube njani? Yonke sihlase babili. Hey lalela. Sihlase babili sithana nongixelela uba mina zange Ngicela utshela abafana bakho bayekungithinta. Bafa ngikuthinta. Into yaziyo la uba Ubawuthi ngiyakubetha. ufuna undethe Ngikubethelani. Usondelelani. Yazi mfethu into ezokutshela yona. Amantombazane Amantombazane awazazi afunani kutshele namuka. Ndiyazazi. Lo muntu ngimenzela yonke into. Usazongitshela it's fine. Into abuntu engicasulayo 1 lo muntu lo unyaka wesi4 sithandana ungitshele menginamanga unyaka wesi4 sithandana lo muntu njalo mengifuna ukuthi ngijabulise na wenze njani yena ufuna ngifake ikhondom yini leyo. Awucingi wena ba wena ufuna ufake ikhondom. Indaba ungangithembi. Awungithembi vele. Bafo ngiyasindana nomuntu mfethu osafaka ikhondom njalo. 4 years uthithatha lapho ngihlanganisa nani? Ngihlanganisa nabantu. Ndiyabafuna abantwana. So ngixelela uba mina. Abantwana bafuna uzabe wena wazenza islima wena. Bafuna kuwe kwenza islima ndibafuna kuwe. Mfethu ngeke yazi musu wenza islima. Hayibo. Into yaziyo kukulwa wohlula kusika ijwabe la. Mfethu. Hayibo angithathi iside lakhe but ngifuna ukubuza ukuthi kuyo yonke into engikwenzelwe yona. Uzoqhamuza nje indaba amajwabu phambi kwabantu awusawazi ukukhuluma nami. Kanjani nawe endlini kusenzani? Kanjani ukuba defensive ngalokho. Khuluma kahle phela nami uyenza lo nto mina uthiza uziyenza ne unoba uzawuyenza ke ngoku. Ubonwe ngumuntu wonke. Ngumzulu into yokuqala ngezwe ukuthi ngithini. Xa ngumzulu. Ngumzulu mina. Amadlozi ami ngiyaze evumelele ngisho khokho bamba akekho umuntu wakwenza lona. Uyangizwa bafowethu ukuthi ngithini. Manje mina fanele ngizwe ngaye. Ngiphenduke ngibe indoda yakhe. Mina fanele ngiphenduke intombi yakhe yena akabe indoda yami. Hayibo bhuti jonga mina xa senointroduce ekhaya ndifika ndisisho nathi indoda yami uzothi indoda enjani ngolukaka indoda enejwabi imathi sesayidicide bafena abantwana uxelela basa abantwana bethu bazawukhulela utata benejwabi khawube nengqondo mhlambe ukumtshele izizathu zakho ezenza ukuthi ndiyamxelela uba okokuqala mina njengoba ndingumXhosa xa sendigoduka ndisiye ekhaya kwafuneka mhlawumbi ndidecide
decide uba ndiyam-introducer funeke ndithi uba ungubani usukaphi obvious izawuhamba ifika i-conversation yoba uyindoda okanye intoni ngomna ndo-introduce ikwekwe ekhaya okwesibini kukho izigulo ezilapha phandle ikwenkwe and umntu onejwabi kulula nje ubathande noba sesiphi isifo and lo mntu xa ehamba ebheka emsebenzini Ngiyakutshithela ni mina. so ngixelela ka ibuye endlini ebuye ngiyachithela yini mina njengoba ungitshela indaba yezifo ngiyachitha yini mina ngiyachitha yini mina uzazi wedwa utheni uzofuna ufaka nengxaki enzakho emfethu ijwabu alivimba ukuthi ingane ngabi nazo phela ungazongenza isima lana wena ufuna ugulisa ba ufuna ugulisa ba Ngicela wehlise sika lento umoya baba. qala sizoba manje bese umuntu wenza isithingithingi wenza isiphuphu phambi kwabantu lento la sizoba right qala Yazi sisijwabi qala sizoba ukuphakamisa right umoya lento ngeke izilunge. soze kaloku Sizolungisa la ngani. Mfethu kodwa Into akakhulumi yaziyo ngani le. akakhulumi ngani into yaziyo Uthi ile nto yenza nasendlini sithi xa sithethayo yabhiza nyusela amaphaphu phezulu into emohlulayo kuba hamba bheke kwagqirha andithi makabheke entabeni Okay. ndifuna yena Mfethu, uqala yazi wakagqirha uyosika yazi wazongihlambalaza andihlazi uba ngihlambalaza vele hawu nawungithanda wena hayi awungithanda wena ndiyakuthanda bengenohlala nabi Ngicabanga foyezi ungithanda yonke ndinyamezele kuyo yonke le minyaka kuhle na unyaka wokuqala ndakuyeka ndiqonda uba yinoba mhlawumbi ulate kowesibini nowesithathu sikowesine ngoku wena ungixelela uba kwakayicinga ayikafika engqondweni yakho uba ambokoluka sani Okay, mfowethu. asoze kaloku Angikhulume nawe. Udadewethu mayabe kutshela lento ukuthini wena. Yini mhlambe yenza ukuthi unqabe kuyosona? ngiyayizwa lento mfethu uyisho naye futhi ngiyamuzwa lento la akhala ngayo vele into besike isikhathi esiningi kahle kahle nje recently sixabana ngayo le ndaba le Sure. mara naye akakwazi ukulonto nje ukuzwelana nami uhlulwa yini ukuzwelana nami njani uba ndifuna uzolana nawe uzwelane nami ukuthi nami phela angifuni uma ukuthi angifuni angifuni Okay. njani uba Okay. awufuni uthini ngam Okay, baba. uthini ngam Wena uthi uthini isidima ngami? sam Wena sojoyana uthini ekwekwe ngami? isidima sam sojoyana ekwekwe okay okusho ukuthi ngamanye amazwi uyangilawula andikulawuli asuyibeka rongo andikulawuli soze Wenze ndikulawule njani? andinapipi mna nguwena ipipi engasikwanga ndifuna isikwe okay so Funa okay kusikwe so khona ipipi, yazi ha. into esikweni khona ayikho endiyaziyo manje khona wayefuna into hayibo ndingumxhosa Uyifuna so into imagine ongayazi. ndijola nekwekwe ndingumxhosa Okay. isidima sam Okay, dadewethu. Hayibo. Ungumxhosa wena, ungumzulu yena. Mhlamba sizwe ama reasons. Yini ama reasons akho? Eyami i-reason, ofuna bhuti. ukuthi asike. ufuna ngihlathule Asimlalele. awufuni So, akho wezwa dlozi ama uzofayitha reasons. nalo apha xa Asimlalele. ungafuni entabeni hamba ubheke esibhedlele okwanza kusika ngokwam Okay. bhuti okokuqala inobangela ndifuna asike elijwabi lakhe lo uzondigulisa okwesibini iculture yam kwelaa cala lam ndisuka kulo nje awukwazi bujoyana ekwekwe ogqiba ube kwi-peace lo mntu akazurespekthwa kwakwelaa cala akazukwazi bahlale nabafana ndicingela yena ekugqibeleni ndiphinde ndizicingele nam xa sendidicide uba okay masiyikhuphe ikhondom sishaye uraw lo mntu uzawuthini Okay. So uzawuthini because ndizawugula ekugqibeleni So manje and ke ngoku andikwazi noba ndimunca khona nto ndizawukwazi uyimunca phaa kulo 4 years awukaze ucule la kubhuli. ndicula njani sisebenzisa ikhondom Mfowethu. ndicula njani funeke mna ndiqale ndivule funeke ndiqale ndihlise polwa nekhi Mfowethu. hayi bo bethunani Uyezwa kodwa baba. Izathu ezenza ukuthi usisi athi esakhe so. sithini Ilesi wena sithini esakho nasike kuthiwa udingeke sakho akuzwe ukuthi awusokungobani. okay mangathiwa ke manje sesiyikhuluma lento nje ngoba vele kuyafana siyihlamba la sengihlamba silo already iwari yami ngalento le na ngihlezi ngimtshela wari if ngiyafa lapha abantu hlizi sizwe bayafa amadume yokwenza zonke lezi ingxaki yakho uva into ongazaziyo nditheka ndipointela umuntu oyi-1 ndibonisa umuntu oyi-1 othi wakhe wafa esesibhedlele Usumthethisa dadewethu. ingxakeva mani into ayaziyo kukulwa ohlulwa kusika Thetha kaloku. Nithe ubudlelwane benu buhamba kahle. Why manje nizolwa la phambili? Uyangicaphukisa because sithetha ngento eyi-1 oko Okay, chaza baba. okay mfethu yabo inkinga iyona leyo ukuthi abantu lapha bayafa uma benza lezi zinto mina futhi ngiyasaba ukwenza le nto yabo ngiyasaba ukwenza le nto uzokwazi ukungilinda uma sengenze le nto le uma sithi afike ngilinde lezi inyanga or nje izinsuku ilindayo singayenzi into yakho ayithathi nenyanga ayithathe nenyanga uba woyika ukufa uza kwenziwa ndini ndiza kusika ngokwami uzongangenza ndiza kusika ngokwami mina ngangcono mengenziwa yena bafa alo Kahle awunankinga ukuthi ungavuma ukuthi ekugcineni ugcine usoka. hayi Wena bafa uyifuni ningane. Because nangesho ukuthi kule minyaka ewu4 indawonye aninangane and kuloku busy umengabe nilala suke kukhona ikhondom so usekhatheni and uyezwa ukuthi khona iadvantage ke manje asekhulume ngayo yeah uthi akasakwazi manje ukuthi aye lapha kwena esandla
Ngiyayizwa leyo kodwa So wena awukaze mhlawumbe wayibuza ukuthi kulo 4 years wonke why umama engamunci noma nje into vele njengensizwe ucomfortable kakhulu ukhululekile ngiyithi mhlawumbe angayithandi yabo ngeke ngifuna ukwenza isimo zange sayithetha lo zange ndathi uba ndiyithandi ba unike i-chance ezakubonisa uba ndiyakwazi uyimonca ndiyathanda futhi uyimonca uyikhuluma yonke into lana manje nawo manje angithi ngiyaqalisa but ndithetha inyani zange zathetha ngayo nje ndanditshilo ukuba ndithanda uyimonca phela amanyani musukhuluma amanyani yonke inyani ingabi inyani yonke into oh hayi ke cacile uba andithandi nawe awundiniki ngiyavuma nje ukuthi lento ngizoyenza okay kodwa ngithemba ukuthi so ke ngoku ubulinde uba side size phambi kwabantu ukuze uvume because xa ndithela nawe endlini ungafuni undimamela abantu bagula mhlawumbe futhi khona umfana mhlawumbe yena lo awu mfethu ubhutani mas ngiyaqala ukumbona uzosinceda thina sobayi-2 so sawundixelela ngokuba ngosike ndifuna uncedo kubhuti ndifumane uncedo ngoku sesinento esiyenzayo it's fine xa ufuna sibe nento esiyenzayo sizoyenza because ubhuti yena usikile wazi ngathi usikile ndiyayicinga okay mfethu wazi ngathi usikile ndiyayicinga mfethu ngiyacela mfethu sizolungisa la ngathi wena ngapha ungazi kahle nawe uzokwazi ngani uzolungisa wena uzolungisa wena inkinga endleleni ichaza ngami woye le ikwehleleyo yiyeke engakufuni iwoye le ikwehleleyo yes okay dadewethu ngiyabona ukuthi mengabe sikhuluma nje ayikho into ezolunga ngicela ukukhuluma naye mina umfowethu njengamadoda sikhulume nje sobabili sibonisane sibone ukuthi kamba kanjani mhlawumbe nozakumamela because mina kumele kube ukuthi lento le ilungile lento le ayipheleli uyamamela ngiyangimamela ngesingekho labo babumamela ukuba ngimamela ngewusikile uba ulala angingimameli ngaba ayinangxaki imali ayinangxaki imali ayinangxaki nothando lakho ndiyalithanda enkosi ne ingxaki iphi yile isilwisayo okay uyamthanda ngiyamthanda mfethu kakhulu uyamthanda ndiyamthanda okay umenzela yonke into imenzela yonke into okay manje sezongitshela awundenzeli yonke into uba ufunda imunce ayibo nami ndine-needs so imagine ke ngoku kwi-flat 4 years mna zange like sana funeke mina uqala ungenzeli lutho ne ungenzeli lutho into oqala angaze ngicomplain and uyi-provider angisho sinenkinga ngalokho awungenzeli nix angicela lutho kuwena ubungazokwazi ucela because u-invite kwi-table yakho ndibringa mna kwi-table yakho ngilalele masithandana siyasina noma phela manje lokhu uzongihlambalaza siyasingabe ngi-respect as umuntu wakho ndiyakurespecta kuba bengingakurespect bengingasoze ndicingele uba sika le nto ndithi yisike yabo ube kuthiwa umlalelile mhlambe nisayikhuluma lento endlini ngaba kuzange kufike la yabo ngaba kuzange kufike la kodwa ngoba hawo bunenhloko eqinileyo ngoba kaloku amazulu anenhloko eziqinileyo naye ume kulondo khande liyashisa okay njengoba ngishilo dadewethu sokhuluma naye umfowethu ezamadoda sikhulume nje naye ungekho wena mhlambe sikwazi ukuthi sim-understandise abone ukuthi kumele asike noma mhlambe nezinkolelo zakhe sisize ukuthi sithini because njengamanje siyanithatha sinibeka la nobabili uyavuma nokho ukuthi uzoyenza lento kodwa imoya yenu yabo ukuthi iphezulu yobabili so ukwenza lento yenzayo please mamela nawe funda umamela Ningabe niphinde. Ungabe uphinde. Ngeke niphinde kaloku because uzabe uyenzile emoselo ngifuna. Ungaphinde into kanje ufuna ukuma thatha ama secrets ethu wahlambula phambi kwabantu. Ayo secret ke le. Kuyajabulisa lokho. Ibigitya ngaphakathi. Okay, kuyajabulisa lokho. Ngiyonwaba ngo because uzoyenza. What about sika abantu bazobe sibuka? Suba hoya abantu. Awulali nabo mos. Nabo balali nawe. Ukani bayakubhebha? Ulala nabantu wena? Cha. Suba hoya kabantu. Into ethu bayithule. Suba hoya abantu. Hey. Mfethu. Njoba ngisho ukuthi la ngizodinga ngikhulume nawe because yabo mama uloke nje eyikhiphile izizathu zokuthi kungane kudinga uyenzile lento. Yabo. And mina njengendoda ngizokwazi ukuthi sikhulume soba u2. Kunezinto esingeke sizikhulume ekhona nawo mama yabo. Uthula khulunywa nawe manje. Andikulawuli. Thula ke. Okusala andikulawuli. Thula ke. Ngithule. Ngithule. Khuluma amadoda lokho izwe. Ngithule kaloku uthina naye into yaziyo leyo. Wena into yaziyo ubhizi ucwanye enhloko into yaziyo lo ubhizi ucwanye enhloko yebo mama yebo mama awuthi yebo mama but uzavumelana uniyithethayo into yaziyo leyo uba ufika usilwa apha mina la kwishow yazi ngiyaqala ukuthi ngibe nabantu abangafuni ukulalelana kanti inkinga yeni yini inkinga yeni noba u2 because uyakhuluma nawe uyakhuluma nawe uye lo mfethu angene ehlisa umoya babe mfuna umamela ngesingekho lapha bizume ngento eyi1 manje ngihloniphi okay kulungile ngicela ukwazi solution yale asizelanga ukuzolungisa la ngicela ukwazi solution yale yanto ukuthi yipi okay ukuthi ke mfethu mina hlala nawe phansi silungise lento le ngikukhulume mhlambe nendlela obona ngayo wena
kube khona izinto engiyi-edayo kule ndlela obona ngayo nanokubaluleka nje kokusokeza umuntu-ke ngaloko ukuthi inkolelo yakhe ithini wena yabo leyo nto ngifuna siyikhulume mina nawe sobabili zamadoda yabo engekho usisi lo ukuthi sekuyoba kwena ukuthi uyaqhubeka nokusoka noma wenze njani yabo because yena ushilo ukuthi ukufuna usokile salomnike option makaluki okay kwi-email yakhe usisi usibhalelile ukuthi akenzeli yena wenzela wena because ekugcineni into engasiyenzeke angakushiya yena hambe uthole enye girlfriend no athi uthole enye girlfriend nayo leyo girlfriend leyo izothi uma bekufica ungasokile iphinde futhi ibe nenkinga yabo ngokusho kwakhe kwi-email and wayibala nezinto ezenza ukuthi akufuna usokile yabo mfethu ngiyacela masingalwi masilungise lento le ihambe kahle uzokunika i-chance yokuthi ngikhulume nawe no singaringa mfethu ayinginankinga singakhuluma I know mosho njalo mfethu ngicela nje sikhulume dadewethu ngizocela usinikeze isikhathi sikhulume nje sobabili nomfowethu la sithi ukubhodla zamadoda because ngiyabona ukuthi uvumile kodwa kunokunye futhi kuzomela ukuthi sikhulume mina naye soba uthu sikwazi ukukhulisana njengabafana mfowethu ngangithathela udadewethu uphume naye mfethu cela wehlise umoya baba cela wehlise umoya indlela osebenza ngakhona bafana ngithandanga siyaxolisa mfethu ukuthi imoya iphakama izifike la ifike ngawe lento nje ngiqasulile nje ngiphazamisile nje emoyeni yabo ngiphazamisile ngoba manje lokukhrinywa ngami manje nayo manje ukuthi yabonke umuntu usozokwazi ukuthi mina ngimi kanjani ngathi kufanele ukuthi ungikhumbule ngabanqomo kahle kahle I know ngiya-understand mfethu and siyaxolisa ukuthi usuphoxekile noma abantu sebeyazi ukuthi umuntu kanjani kodwa uyazi ukuthi kubalekile-ke nje ukuthi indoda isoke noma kuthiwa wena usibona isidingo kona indlela abachaza ngayo ngiyibona ukubaluleka kodwa-ke mina njengomzulu mina and udadewethu akakuphoqi ukuthi uye entabeni njengosiko lakhe uyakunikeza ne-opportunity yokuthi ungangisho eklinikhi ungangisho esibhedlela wariflenda isavuki-ke luthiwani angikholwa ukuthi kuzofika lapho wazi ngani yabo because baningi abantu esengibabonile besoka beba right ngokusoka nje okuphelele besoka beba right bayahamba baya ku-Department of Health bahambe bayosoka babuye be-right and kwenziwa isiqiniseko sokuthi abathinteki kabuhlungu akwenziwa lutho lube lizophazamisa iy'mpilo zabo kodwa yonke into ihamba kahle hayi ngiyakuzwa kahle kahle ngoba nami lento ngiyabona ingagcina siyikhosti ubudlelwane bethu naye and ngifuna ukumluza mfethu because lamntana ngiyamthanda wasemahle ngiyamthanda kakhulu so ngizozama nami ukuthatha isibindi njengendoda ngiyemtholampilo ngihazi ukuthi nami ngiyilungise into nehlazi ubani waziyo mhlawumbe nje soba right ngiyesiphinde futhi sibe nengxabano nisoba right mfethu lento le it's all about wena kahle kahle ungamgxeka nje udadewethu ngokuthi ukulethe la kwisho namhlanje kodwa uyabona ukuthi it's all about you into enayishilo ubalile nanokuthi kuyena nje ubone ngazi ukuthi unezifo noma ungcolile so njengoba ungasokile ubone ngazi ukuthi ngenzeka ukuthi awulali naye yedwa ulala nomunye umuntu so kuba kulula kuba lolo ukuthi uhambe uyolala nomunye umuntu uthathe izifo uzilethe kuyena and usekhathele ukuthi njalo mengabe nilala ulala ngekhondom niyakhula neminyaka ufona indawonye ufuna manje nibe nabantwana noma abambe naye umuntu esifazane kodwa akakwazi ngoba njalo uhlezi ekudla noplastic so manje ufuna ukuthi athole ithuba lokuthi ayizwe nje imambane le imshuka live so akagcine-ke futhi ngokuthi ayizwe imshuka live ungathi uthethe ufuna ukucula ungathi uyathanda ukucula mama ufuna ukungena estage kona iya-understand-eka mfethu masiyibeka ngale ndlela because zabona into oyishoyo ngivula umqondo nami kuyangikhulisa kahle kahle yize vele iy'nkinga hlezi zikhona kubo bonke ubudlelwane and nami inkinga ebesinayo yona le okusho ukuthi kahle kahle umuntu obambile ukuthi izinto ey'ngalungile kuyimina ngokuba bengigoloza ukuthi ngenze lokho kodwa manje-ke hayi from now on going forward I'm willing to do this thing once and for all. So manje usuyakubona ukubaluleka kokusoka. Ngiyakubona kakhulu. And usune-advantage manje. Angithandanga indlela useyikwenza ngakhona. Ngibona nje into esengiphethe kabi. Yeah. Kodwa usune-advantage manje because uyabona ukuthi impilo yena izoba right usuzokwazi nokungena kumama after 4 years for the very first time ungene nje. Yeah, nami ngathanda ukuxolisa indlela esengiyiphatha ngayo ukuthi engimoya buphezulu kakhulu. Sure. Iyabona ngifuna ukudlala ngayo bengicasulile le yabo. But-ke at the end of the day akusizi ukucasuka yabo. Into efanele ukuthi nje ngiyenze ukuthi ngenze
mfethu hamba njengamanje uye kudokotela oseduzane nawe iseklinikhi noma isesibhedlela kuphephile and kuyavikela nasey'ntweni ey'ningi nje ezenzakalayo empilweni uyayivikela izifo namathuba nje ukuthi uthole izifo ey'ningi so kubalulekile kakhulu ukuthi usoke awenzeli udadewethu kodwa lento ingawe as umuntu wesilisa so siyabonga ukuthi-ke njengoba uzile la kwishow noma-ke kuke kwaba khona ukugejana kodwa kubalulekile ukuthi ekugcineni ukwazile ukuthi mengabe sesikhuluma nawe ukwazi ukuthi hayi no uyakubona ukuthi kubalulekile ukuthi uyosoka ngale kokuthi iy'nkolelo zakho bozithwele bezithini siyabonga kakhulu nje ukuthi usihloniphe ukubona ukubaluleka kwempilo yakhe ekugcineni. Hayi bonga mina bhuti wami bonga mina kakhulu ngibonge futhi nawe asemahle ukuthi akwazi ukuthi athi ukuthatha step forward to ukuthi sikwazi ukulungisa izinto yabo njengoba angisenawo amaningi kodwa ngeke ngasho ukuthi kahle kahle umuntu obedala lezi inkinga bekuyimini ngoba ngikoloza kahle kahle. Okay. Yeah ne so I think nje amasonto fethu awu8 moqeda ukusoka awuzoloke nje ushonale nale uzomlinda nje udadewethu nibe right mengabe ubuya hawu-ke maningi kakhulu ama-advantage onawo ungakwazi ukuthi umkhulelise mewukuseni ready ukuba nengane into ayijabulela kakhulu ukuthi-ke useyafuna ukucula kodwa manje akakwazi uyakutshela futhi ukuthi ufuna ukucula kodwa bezingekho impendulo otherwise yonke into isihamba kahle manje ngoba uvumile ukuthi niyikhulume lento noma-ke ningakwazanga ukuthi niyiqede kahle kodwa ngoba usuyikhulumile nathi ndiyaphetha kahle siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami ngiyabonga kakhulu. Kunjalo nje mbukeli uyalibona-ke ukuthi izinto zihamba kanjani yonke into iqondile yonke into ihamba kahle umfowethu ugcine evumile ukuthi yazini kumele impela ahambe ayosoka kubalulekile-ke nawe as umuntu wesilisa ukuthi ngempela usoke ngempela ngoba mhlampe baningi abantu abafana nomfowethu la abangasokile futhi abangasiboni nesidingo sokuthi bakwenze lokho mhlampe nawe umama wakho uyakubuka nje ukuthi eyi kodwa manje akakwazi ukukhuluma. Fortunately enough khona abantu-ke abafana noWasemahle abakwaziyo ukuthi bakhulume nabantu babo mhlampe-ke nawe akungaze kufike ukuthi uzubizele la kwishow lalela nje umama esakhuluma endlini ukuthi izinto zihamba kanjani siphinde futhi sihlangane kwi-episode enye elandelayo yohlelo silungisa umjolo sibone ukuthi siyobe silungisa indaba kabani nobani and siyilungisa kanjani. Siyabonga kakhulu ukuthi ubuke ishow yethu namhlanje. Nibonile ke bethunana uba ubhuti ngumuntu onjani unenhloko eqinileyo and iyona nto ibisifika isixabanisa ke leyo endlini uba xa nisiza nale topic afuna undibetha nimbonile ke nani uba befuna undibetha kwangoku but then I am glad honestly uba naye uye waphela eyivumela uba makayenze lento makahamba yokoluka because akukho mnandi nani niyayazi uba akukho mnandi osola kuyityela ephepheni ndiyamfuna la ro ndiyafuna uyitya ingekho sephepheni but then ayikho enye into ebendiyikhalazela umjolo wethu umnandi uyaflowa uyandithanda ndiyamthanda siyathandana nje kamnandi but then ndifuna ukuthi kuye uba iye yamphatha kakubi into yoba ndize kwishow ndafika ndamhlaza phofu bendingamhlazi bendinceda yena but wacinga uba ndiyamhlaza yena andixolele but ndinceda yena ekugqibeleni akekho noba ndingathi ndiyamshiya ngomso akekho intombazane ezawufuna uthandana nomntu onejwabu ongasikwanga but yeah i-right not that ndihleka nina but ndiyasihlekela ndihlekela ndiyithethayo cha kuphela awukuthunga kwezulu awukuthunga i-right kodwa into uthi angishaya mfethu. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right into uthi angishaya mfethu. Ngiyazi wakujisa. Sesikole makhulu ngishaya. Uzobona nosifebe. Uzobona nosifebe. Sifebe wena. Ungayi. Sifebe wena uqamba manga. Hlala phansi. Uzobona nosifebe. Tshela wena uqamba manga. Shaya phela sibona isikora ngithi wena. Shaya phela. Hlala phansi. Uqamba manga uyelaya wena. Hlala phansi.
ngicela uhlale phansi ngapha sisi. Cha uyazi na ukuthi uqamba mangibuka manje segijima lo ngishaya ngoba isigora kahle nibo. Mfethu, ngitheme ngabe sikhuluma nawe, sathi sizolungisa la ngani. Sithe sizolungisa sizokwakha. And asikwazi ukuthi silungise sakhe while nilwa kanje. Njengamanje uyakushaya usisi yamshaya yini ezolunga nini? Yini ezolunga? Akavume nje ukuthi iqiniso yini kuphela. Bese khona cha nje mina ngikhathela manga akavume ukuthi iqiniso yini. Uyazi ukuthi imali wayenzani. Just admit it. Already ukuthi wayenzani imali. Kuphela uye kuleba ungenza islima every day. Because angazi noma ufuna ukuprova ini. Imali yami phela yana manje ngiyenze njani? Njengenjwayelo asiphinde sikubingelele imbukelo ohlelo silungisa umjolo. Uthola khona la kwi-channel yakhe esiyibiza ngokuthi Umjolo Show on YouTube. Ungakhohlwa ukulike, subscribe, ushare uphinde ucomment. Singathanda ukubona ukuthi kuthini uku-engage kwakho kule channel nabangani bakho kanjalo nezihlobo zakho. Mhlawumbe nawe uneyinkinga ezidinga umjolo and ungathanda ukuthi thina singenelele ukuthi silungise umjolo wakho kulula kakhulu. Sithumela i-email address kumjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Otherwise igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Asicheck namhlanje ukuthi sicheck indaba kabani and sifuna ukulungisa kuphi noma yikephi la sibone ngazi ukuthi kumele kulungiseke khona. While usachecka, subscribe lapho, ulike, uphinde ushare i-channel swabangani bakho. Okwamanje ngiphelezele sibone ukuthi siphethe indaba kabani namhlanje. Bonani igama lami nguAnele wakandlovu ngikhulele eHarding ngihlala eNew German. Ngibhalela ishow because nginenkinga nomuntu wami. Umuntu wami ngithembisa ukuthi uzongilobola. Sesino2 years sithandana kahle ngithemba uzongilobola so wagcina umuntu ongafikanga isiqamba amanga nje enze izitori zokuthi waye ngafikanga so ngibhalele kusho ukuthi kwazi ukungisiza ukuthi akhiphe iqiniso ukuthi ngingani engiqambela amangani futhi egcine ngafikanga ekhaya. Njengoba sikukhumbuze sileke kuqala le show ukuthi izintathu nje izinto ongazenza ukulike, ushare uphinde usubscribe to the YouTube channel sibiza ngokuthi Umjolo Show. Kanti igama le show le sikuyona njengamanje silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi mase sikhona sihlele kanje suke sesenza show ukuthi ke siyamlanda umuntu esibhalele ukuthi solungisa naye indaba yomjolo wakhe siphinde sixoxe naye khona sizokwazi ukuthi sithole isixazululo khona la kwishow yethu namhlanje. Ake sicheke ukuthi ke njengoba sikuthembisile ukuthi namhlanje kwishow yethu siphethe bani. Mfowethu siyakubingelela siyakwamukela kuhlelo silungisa umjolo. Mfethu uyaphila? Hayi mfethu yonke into ihamba kahle. Theme ngabe sithole i-email salithola thina igama lakho but umbukelo obukayo ekhaya akanayo idea ukuthi ubalo sinayo namhlanje. Mhlawumbe uyi-introduce ethi umbukelo ukuthi ubalo sinayo. Oh mfethu igama uThemba kaMtolo mfethu ngihlala eMlazi ilapho uthe ngikhulele khona ngazalelwa khona. Yonke impilo yami i-based on uMlazi nje mfethu. Sure lokisho. So njengoba uqhamuka eMlazi we relationship because njengoba ulavele indaba ethinta umjolo. Mawubheka nje umjolo wakho uhamba kanjani ekhaya? Njengamanje mfethu ngingathi umjolo wami uhamba ngingathi yonke into right. Mase sothi ngiyirate kahle ngathi 8 out of 10 because mina nomuntu wami si right siphilisana kahle siyakhulumisana ayikho inkinga engiyibonayo kahle kwi relationship yethu mfethu. Sure njengoba uthi unikeza 8 out of 10 ukusho ukuthi yonke into ihamba kahle yonke into iqondile. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi unama doubt ukuthi kungani ngizithola ngila namhlanje noma uyasho ukuthi hayi no njengethandane sinaka ukugejana lapha nalapha ngenzeka mhlawumbe uthi umama ungibizele lokho noma uyabona ukuthi angazi ngempela ukuthi kungani ngila namhlanje. Hayi mfethu angazi impela kodwa ngiyathemba oba sengila ulwazi ngizolithola kahle ukuthi why ngibiziwe la. Sure. As we are willing to find out ukuthi kahle kwenzakalani sinabantu ke sisebenzisana naye i-team njengoba uyibona nje ukuthi iyona egcinayo noma yenza isiqiniseko sokuthi yonke into la ihamba kahle and uyamlalela umuntu wakho mekhuluma umuzwe ukuthi uthini because njengoba la we are here to fix izinto asisile ukuzoxabana asisile mhlawumbe futhi ukuthi sizobhedisa more to inkinga nawo but isolungisa usukhona ke la namhlanje uyimisela ukuthi umlalele umuntu wakho uthini and uyasithembisa yena ukuthi mangabe sefika umuntu wakho cha uzoyiphatha kahle awuzomlwisa. Hayi ngiyathembisa mfethu ukuthi ngizomlalela lokho azokusho la and ngiyathembisa ukuthi angeke ngimlwisa lokho udlame lizoba khona yonke into izoba ngokuthula. Mbukeli yokubona ke umfoka kaMtolo esinaye namhlanje ukhombisa ukuzotha okukhulu asithembe ukuthi ke uzozotha kanje iziyophela ishow because usually sithola abantu bezothile iqala ishow but in the meantime bashintshela. Ake sibone ukuthi namhlanje i-team engabe silandela usisi obhalele emfowethu sizwe ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Team ake nimlande udadewethu lapha sibone ukuthi ngempela ufuna ukuthini ngifowethu namhlanje.
siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwisho and ungagcini usibhalela nje kodwa ukwazi ukuthi ufike uzokhuluma nomuntu wakho la kwisho namhlanje usukhona and nangu khona sikwazile ukuthi simthathe simbeke la ubingelele kumbukele ekhaya then mase yasaziswa singempela impela kungani la namhlanje. Ngiyaphila. The reason why ngimlethelana is because besesithandane for 2 years and ndibe umuntu obethembise ukuthi uzongilobola of which kwabe into egcina ingenzekanga leyo. Actually sinobhuti wathi ngichazela kanje but sesino 2 years sithandana ne. Okay. So sathi mawuqala unyaka mawuqala nje sithandana ngamchazela usingumuntu kanjani ngifuna umuntu kanjani ngibheke empilweni kwamuntu nganankinga wa understander. Kwahamba isikhathi futhi wangitshela ukuthi no ngisahlanganisa imali ukuthi ngizohamba ngiyokwenza into right kini kwabe into engenankinga leyo nami besijabule nje ku relationship yethu si happy. Yes. Okay sahamba isikhathi and lafika kusuku ukuthi uzomela yokhokha ke. So ubhuti makumela yokhokha fona yakhe ingena ku voicemail. Okay ngivuka ekseni nje qala usuku lami nami ngijabulile ngizoshada nomuntu wami yabo. And then ngivuka ekseni ngibiza makeup lady afike usisa zonke makeup and then meqeda makeup ngifone yabo ingene voicemail ngiphinde nginganake bonke nje mhlambe nobhuti mhlambe ube busy uphuza ubephuza abangani bakhe sekusuku manje azolobola ngalo. Yes ngosuku lela azolobola. Okay ngibe worried ukuthi hayibo why namhlanje like besikhuluma kahle sigcina ukukhuluma izolo ebusuku nje umuntu ozofika. Okay ngigcine sengiba worried ngitshela uma ngibiza uma nginenkinga kanje usibani bana ngisamthola ocingweni angisazi ukuthi ngenze njani. Uma athi yababo abantu bagcwele umnyango beze kunina nobabili so we have to find a way ukuthi umthole ukuze nikwazi ukulungisa. Ngiphenike ngedwa ke manje ngiphenike kuze kucaca ukuthi kuyahamba usuku but amlazi laphela usuku yangizwa umthole efonini ukuze kube le efonini lwaze laphela usuku ngabe ufika ngale and mind you endlini kugcwele abantu khona amakhelwane khona abantu bayapheka kulungisela ukuthi kuze abakhongi uyacabanga. So ngoba ngimbizile nje ngifisa akangixoxele kahle ukuthi ngalo lasuku kwenzakalani because istory mina ngitshela sona angisibambi. Okay. Angigculiseki kahle impendulo mangimbuza mina so ngicela ukuthi mhlambe uzokwazi mase kukhona nina ukuthi angiphendule ngalendlela engizogculiseka namhlanje ngithola ukuthula ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nempilo yabo. Mfethu yonke into ibihamba kahle kodwa ke wayona ngokuthi mangabe sekumele uyolobola awusavela usatholakala efonini kwenzakalani? Mfethu ake ngiqale nje ekuqaleni mfethu uanele uyalazi udaba ukuthi yena ngosuku akumele ngize ngalo kubo noma ngosuku angizothumela ngalo amakhongi kubo ukuthi kwenzakalani empilweni yami ngalolu suku. Ngathi ngihamba ekseni ngiyokhipha imali ebank engizoyinika omalume ukuthi beyongivelela khona kubo ngabanjwa inkunzi. Manje ukuthi ngibanjwa inkunzi ngiyakidnetshwa phezukwalokho angitholalanga efonini usuku lokho even nasekhaya uqobo futhi angitholalanga ngalolu suku. So isona structure sona leso. Yabo ngomuzwa nje he standing firm ku story sort of which deep down yasax on story less nawe yazi anele mfethu so ikhuluma le data ukuze kube yini Themba ngikhathela manga ngikhathela bangoba ngibhalela ishow because ngifuna mhlawumbe sekhona bangenelela uzokwazi ukukhuluma ukuthi umuntu ongathembakala empilweni yakho ngachazela istory ukuthi kwenzakalana lona suku and mina bekithi on the same page leyo nto ngoba sesivalile opage sadlula kulona angeke uzongiqamba lama ngokidnap ngiqamba manga kanjani ngoba phela ngathi movie lo ngixoxela yona wakidnap ngalolu suku efana ngabe uyokhokha ekhaya wona yakidnapper wena awucabanga ukuthi coincidence too much le kanjani anele uyazi ngiyakuthanda. Okay mfethu mhlambe awusixoxeleke manje story ngokwenzeka ngokwakho mhlambe sisizwa sonke nathi because indlela wamxoxela ngaye noma wamxoxela ngaye yena ubone ukuthi inganekwane into engekho. Okay mfowethu kwenzakalani kahle kahle mfowethu ngiyacabanga ukuthi nawe mfowethu unomuntu ophilisana naye empilweni. Ngeke mfowethu ukuthi umuntu waduphila naye iminyaka emibili umenzela yonke into mase mfaka lapho mfowethu uzomlaxaza ngosuku engabe ujabula ngalo mfowethu. Ngangifisa nami ngalolu suku mfowethu ajabule ngendlela nami ngijabulile ngalo ngangakwazi ngisho ukulala ngijaho usuku la kusasa ngifuna ukubona ukuthi kahle kahle mase selomuntu esengakumina impilo yami izoshintsha kanjani. Umuntu engakuthanda mfowethu kodwa umuntu engakuthanda futhi kodwa bekuthi anakathatha esinye step esiyaphambili izibona ngathi izinto ziyama mfowethu yabona uanele mfowethu afuqa ngamanga ngalolu suku ngangifisa ukuya kubo ihliziyo yami yonke yayithi ngiyakubo
but ngalento eyenzeka nami into engayiplananga into ongayihleli nawo ifana nokufa lento ukufa usoze wakuhlela mfethu kanti yini anelements ukuthi umdawuthe kangaka ubafu ukuthi lento eyishoyo mhlambe uyakugoqa noma uyakushayashaya because namanje usasho isitori yabona uThemba ngiphilile naye ne ever since siqala ukuthandana ngiyamazi yabo ngiyamazi mangabe eqamba ngiyamazi mangabe ekhuluma iqiniso the worst part is that uqamba ngekidnapping yabo leyo ngakhohlisha ngithi thodla ngaleyo nto losu kidnapping cela uqeda ngikhuluma ngoba ngiqambela amanga and I'm tired like ngikhathela amangaki yazi umuntu athi ukhathela I'm up here okay into edala ukuthi ngingamkholo okokuqala ngeke umuntu ugcine nawe ukhuluma ebusuku bese ngekusasa ekseni ningakhulumi yena ekseni nje ifoni yakhe all of a sudden isivele ya off mina ngicela ukukhuluma yonke into ibiyaba yonke into ibe right smooth nje anela can't wait for you ukuthi ube wami nje besijabulile si right and then the next morning isi off ifoni akunalutho nje akuna message akunalutho uqamba manga lokho ngiyakwazi futhi nawe uyakwazi and ngingamtshela ngase ngitshela iqiniso kunini ngicincenga ngicela ungitshela iqiniso uyakungiqambela amakhozi ngenza islima njengamanje and bengamele kwanami ngikunika iroom lokuthi uchaze because ukuchaza kwakho nginika iroom lokuthi ungenza islima even more ngithi yabona ifinga chaza ukhombisa ungangithatha baby ngikutshela iqiniso into eyenzeka lelo suku lolana iqiniso lami ayilami noma lakho ngazacela futhi ukuthi ucela siphume kule ndawo ngoba into eyenzeka lelo suku and futhi sengakwazi ukuyilungisa ukuthi izolungiseka ngicela ukucela one last time ngibuke emehlweni ngiyacela ungitshela iqiniso okugcina yabo ngiyacela ungizwisela ubuhlungu enough like yazi ungizwisela ubuhlungu ngikwanise nabantu ungibukanise nabantu nabangani bami mina ngiyinhlekisa ngicela okugcina just do me this one favor one last time ngalelo suku ngavuka ekseni ngithi ngibabhenke yokhipha imali engizoyinika omalume ngabanjwa inkunzi endleleni ngakidnap ayikho into angizoyenza njengoba ngibekisile mfowethu ukuthi wangayithola mhlambe nenye indlela ke ama alternatives ungayithola kanjani mfowethu indlela mfowethu ukidnapiwe awutholakali vele efonini ungayithola kanjani ama indlela alternatives mhlambe ukuthi ukwazi ukuxhumana naye usisi uxhumane naye kanjani mfowethu ngoba nganginyamalela usuku lonke all right ake senze kanje angithi uyakhumbula ukuthi mina nawe endleni we share everything mhlambe this izokwenza ubona izinto ngezinye indlela ngoba manje uyaqhubeka ngenslima over and over again angithi endlini is about to share izinto wena ayikho account wena wayivula leyo mali leyo uthi uzongilobola ngayo kusena uyitransfer leyo mali leyo akwenzanga lokho ayikho account oyivula umuthi uqamba manga usaqhubeka ngenza islim yazibona ukuthi njani usaqhubeka ngenza islim ngiyacela musuku yabo manje uphika ne-account eyavulwa wena wayivula i-account yayiphika musungenza islima wena musungenza islima wena ningani cha uyangithola cha wazi ukuthi wavula i-account yena uyazi uyaqhubeka uyaphi ungenza islima mina upopayi musana ukuthi mfethu angingaze kufike ekutheni kuliwe yabo angingaze kufike kuliweni wena kufanele nje ukhulume into eqondile nosisi because yabo ukuthi akasibhayi le story short yabo and une reason yokuthi khona into wayenza kahle kahle ke ngempela ke ngoba sizolungisa la ngithi sizokwakhe i-right kodwa into uthangishaya mfethu ayikho right xolisa sicela uxolisa i-right into uthangishaya mfethu ngiyazi bakuzwisa isikole makhulu ngishaya uzobona nesifebe uzobona nesifebe sifebe wena sifebe wena uqamba manga uzobona nesifebe tshela wena uqamba manga shaya phela sibona isikole ngithi wena shaya phela hlala phansi uqamba manga you a liar wena hlala phansi mfethu hlala phansi ngapha sisi cha uyazi nawe ukuthi uqamba manga buka manje segijima lo ngishaya ngoba isigora kahle nibo mfethu ngitheme ngabe sikhuluma nawe sathi sizolungisa la ngani sithe sizolungisa sizokwakha and asikwazi ukuthi silungise sakhe while nilwa kanje njengamanje uyakushaya usisi yamshaya yini ezolunganeni yini ezolunga akavume nje ukuthi iqiniso yini kuphela bese khona cha nje mina ngikhathela manga akavume ukuthi iqiniso yini uyazi ukuthi imali wayenzani just admit it already ukuthi wayenzani imali kuphela uye kuliba ungenza islima every day because angazi ufuna ukuprova imali yami phela yana manje ngenze njani okay ngathi khona okuzayo mfethu kwakuyimali yakho kushuthi lento yokidnap into engekho vele into engekho futhi yokidnap I did say kwenzakalani mfethu ungafila kanjani wena mfethu uthandane nomuntu 2 years umenzela yonke into uyamkhipha mfethu uyamspona mfethu wenza sure ukuthi mfethu ucover yonke into for yena mfethu kodwa mase kumele kuyiwe endlini kuyiwe kule nkonzo yangale mfethu asebusuku ehleze nginqabela 2 years mfethu 2 years wonke mfethu wena wayithenga ingulube esakeni mfethu ingulube ubanike manje ingulube yimi usho kimi ukuthi ingulube wona ungitshela kabi kahle kahle yazi imini ingulube after sonke lesikhathi ngithandana nawe ngikwenza lo nto bengenzela ngibiza ngengulube namhlanje ngingulube mina uzwagcina lawo mazwi akho ngitshela ngingulube mina
2 years mfethu Nginguluphi? iminyaka emibili mfethu Sure. wena i-out iminyaka emibili mfethu ngakubezela 2 years mfethu Mm. 2 years without kuye kuqoze mfethu mina ngizokutshela mina Abraham ngoba ngithi ngihlala emlazi mfethu amathekeni bengiwashaya mfethu but mfethu ngamenzela iqiniso lo sisi mefika empilweni yami mfethu ngakhetha ukuthi ngizomthanda futhi ngimthanda okweqiniso Sure. yena 2 years mfethu 2 years angiye ekozweni yasekamereni mfethu ukwenza njani wena Ungenzela mfethu ifavor ukwenza ngokuthi njani ungithande, vele le nto ngayenza ngoba ungenzela ngangifuna ifavor ukubuyisela ngokuthi kuyena ungithande, mfethu ungenzela ifavor, ungenzela Okay. ifavor. Angithi manje sifuna ukulungisa la. Hayi Njengoba bo. niphezulu noba Manje wenza ngathi bengenzela ifavor, ubungithanda yes nami bengikuthanda sila kubungenzela ifavor ngokuthi ungithanda. Mfethu, ngicela unginike ithuba sethi. Ubethi anilali ngoba yini? Wasisho isizathu? Kulo 2 years, wonke lo 2 years wena uloko uncisheka beshiwe isizathu wangitshela ukuthi mina ngiyovela kubo kuqala wangitshela ukuthi mina ngiyovela kubo kuqala ngingavela kanjani kubo mfethu what if amagazethi awazwani mase sesilele sengivelile kubo So usisi beningalali ngoba kumele ngoba uyovela mfethu kubo. bengiqabulisa angifuna uqamba bako bengiqabulisa mfethu kodwa mfethu ibhlungu lento ukuthi 2 years ngize ngishaya indlu abe khona mfethu Bengikusiza nje shaya indlwabu, nongakusizi ngathi. Hawu wenza ngathi ubuyenza bengikusiza nje. Okay. Uthe mengabe eshusisa eqala indaba yakho ukuthi wa understand eqaleni ukuthi uzophila impilo nawe kanjani. mfethu umuntu ubumthanda unga-understanda yonke into ayishoyo ubumthanda ekuqaleni vele unga-understand yonke into ayishoyo kodwa nawe mfethu ngineshow ukuthi awusoze wabekezela u2 years Kulo 2 years. ungenza inhlekisa kwabafethu engihlala nabo elokishini Ubehluleka ukubekezela u2 years bekumele ayolobola before 2 years uphela. It's simple nje na kanti yini inkinga lapho. If ubungafuna ukulinda 2 years you could have went angithi uyolobola before 2 years. okufezeke ezakhe idike zami ngaqala ifezeke Wena yisiphi Fezeke sakho, please, ukuthi Okay, ngiqale why ngiyolobola did you drag kini. this thing long uze kuphela 2 years if ukwazi ukuthi wena you're not tap and go. Wena ufuna ukungilala bese uyahamba ngithi. So wena uzubheka ukuthi amagazethi ayahambelana kumele size silale. Ngoba ngihlezi ngilala nawe embhedeni siqabulana bungaboni ukuthi awahambelani lapho. Ufuna ukuze usilale. So wena ukuze ukwazi ukuthi umlobole udinga ukuthi ulale naye akuzwise then mase uyabona ukuthi amagazini ayahlangana then emva kwaloko uzobe suyakwazi ukuthi uqhubeke kwenza izinto ngendlela because njengamanje kuvela ukuthi waze wa create a story ngoba ubona ukuthi akakwenzi lutho so wathi nawe ukuze uphe awuzama ukuthi nawe uthi uzovela kubagcina ungavelanga yabo shuthi nobabili la benibukisana ngabantu wena ububukiseka namajidi ukuthi uloke uhlala nomuntu 2 years awumenzi lutho nawe wambukisa nomndeni wakhe wambukisa nabantu Awamsizi ngalutho nje. ngoba nalokho ngimenzela izinto kulona lo 2 years ngimenzela izinto bengasweli lo ngenxa yami bengasweli Uyayibala izinto ubungenzela. 2 years wonke kodwa ukuthi nje ngifike kade once ukuthi ngifike nje akaze mfethu mfethu mina ngiqalise kuyovela kubo wayikhona nje ngoba lothi ubungenzela izinto. into esiyifunayo la kodwa ke ayikho into ezolunga imoya yeni iphezulu kanje nobabili yabo sidinga ukuthi imoya yeni bephansi then sekwazi ukuthi sikhulume le ndaba lesisothe ngoba njengoba negama lisho ukuthi silungisa umjolo kusho ukuthi kumele nithi nihamba la into yeni kube ukuthi ilungile yabo manje bafudiniwe usisudiniwe ayikho into esizohamba la ilungile yabo kanti meke ukuthi sikhuluma kahle lento njengamanje siyayilungisa izolunga yabo usisi uthi yodwa into eyicela kuwena ukuthi understand ukuthi yena akafoni ukuthi umuntu amlale engamlobolile noma uphuma ekhaya uthethe usahlonipha imithetho yakubo ukuthi njengoba ephuma ekhaya nje akangalali nomuntu engalojoliwe so hayi ukuthi uyanqaba ukulala nawo but unqaba manje ngoba awumkhiphelele lutho and ushilo usizathu sakhe sokuthi unqane ukuthi mhlawumbe uzolala naye mase uhamba kanje yabo mfethu iminyaka emibili usho ukuthi ubona ukuthi engangithembi kweminyaka emibili kuyo yonke into ade ngimthethela zona kwiminyaka emibili ubona ukuthi engangithembi iminyaka emibili ke iminyaka emibili uzalo ukuthi kule minyaka emibili indawonye wena ubona ukuthi awumthembi uyazama ukuthi aliveze uthando ukuthi unalo and ayikho into engayenzi uyamvumela enze yonke into inkinga mase kufanele angene kuwena uyaqala Yabona if wezohamba benenkinga kumele kwasiqaleni masiqala asho ukuthi ngeke azakwazi uzohluleka yena mhlawumbe uyitshela ukuthi uhambe bese ngiyathamba ngazi yabo as much as efuna lento ayifunayo nami as much as nami ngifuna ukuthi ayokwenza ngeke ilunge ngekwenzeke lo bafa ngeke ilunge lento kusanofakt phakathi ngekwenzeke kodwa lokho bafu Okay. ngone ngisheshe ngitshele nje nawe ngekwenzeke ngiqale kuyovela kubo ngangenile isibayini njengamanje relationship yenu ikusiphi states nifike la bekhamba kanjani bengazi ukuthi khamba kahle angazi ukuthi ukuletheleni futhi la usuyitholile manje sesifuna isixazululo manje angani usuyitholile ukuthi kungani la ula ngoba usisi akalali nawe futhi usibhalele thina ngoba uyabona ukuthi wena wathi uzofika kubo wambukanisa nabantu wagcina ungafikanga
yabo akalibona iphutha lakhe ngangibuyisa mfethu lezinto ayenzile 2 years lo 2 years sinayo ngangibuyisa yonke leyo pain leyo mfethu kubuhlungu mfethu uthi uhlala nomuntu kodwa abangani bakho bayazi kahle ukuthi awudobuli ukuthi ukhona la ngangifuna ezwe libuhlungu lo Themba ukuthembisa umuntu ngimtshela ukuthi ngizofika kubo njengafika and ifoni ngayivala ngamasibomu uqinisile ngahamba ngayiphuza imali ngangibonasile kwi-birthday month yami ngahamba ngayiphuza leyo mali. so uma wenza yonke lento mina usungibeke apha empilweni yakho wena bungibeka apha empilweni yakho mina uyazi ukuthi bengikubeka bengengize ngivume ngithanda nawe 2 years ngivume ukuthi ungilobola kanti ngikubeke mhlawumbe eceleni bengengize ngikwenze lokho so when you took up a decision yokuthi ukudlale ngami kanjalo ubusungibeke apha empilweni yakho ubucanga ukuthi mhlawumbe thina as a couple uzothatha isibeke kuphi le nto leyo uzoqamba manga in my face mfethu uzoqamba manga ebusweni bami every day uqamba manga ngibuze kangaphi into eyi-1 nalapho futhi awulibona iphutha lakho ubona mina eza ngathi ngirong into engakutshela kahle sisaqala ukuthandana ukuthi mina ngiphila impilo kanje wangabi nankinga ngakusasa uyangijikela uzongenza kanje uyiwena uyangijikela wena zingabi izinto esedlule kuzona thina sibawu-2 ukuthi uzongenza kanje bafo kuyona yonke lento esendlule kuyona manje nezinto azenzayo sisi noma ozenzayo wena awumthembi mhlawumbe ukuthi uma ngabe umlobola khona mhlawumbe i-future engaba khona noma khona umuzi ongapho ngokwakho uma ubheka yena akangithembi ukuthi benginika isibaya sakhe nami ngihamba ngiyovela kubo. yazi at the beginning it wasn't about trust mina umuntu mefika empilweni nami ngimtshela nje suka ngisuke ngikunikeza ukuthi ube ne-option yokuthi uyaqhubeka noma cha so i-trust angazi ngena kuphi mangithi mina ngeke ngwazilela nawe before umlobole angazi kungani mhlawumbe umtshela lokho before umthetho wakini umthetho wasekhaya esitshela wona siyamantombazana nje ukuthi okay since niphume especially uma usuphuma ekhaya uye eThekwini uziphathe kanje na indlela yokuziphatha so mina ngifike ngiqhubeke nalokho so umfowethu mengase manje athi uzuyabo ishaya iphelele angayithola le ukuthi angazi noma usangithanda yena umuntu menza kanje so sakuthanda yena mhlawumbe bangaphuma yena ngomlomo wakho ukuthi mhlawumbe admit Fokamtolo the stage is yours ngathi la awukhulume nje nomuntu wakho Mungase admit anele ngiyaxolisa ngibe wrong la mhlawumbe ke singakhuluma phezulu kwa something but for now angazi ngoba usambonisa kanjena nje angazi no but emampeleni mfethu ngaba wrong bisenze ngasenza kuyena azatshengisha abazali bakhe ukuthi ngizovela noma yona into engayihlela ukuthi ngeke ngivele ite yaqhamuka kusasa ekuseni sengihlela abafowethu ukuthi akwazi ukuthi ngaze ngiyoyikhipha inkomo khona kubo kaNdlovu ekubeni mina ngakaze ngithole lutho no wasuboniswa amajidi ilapho mfowethu and ayithe ngibonisa amajida nami ngawakholwa ukuthi angazi noma mhlawumbe ngisawufika isayintombi into noma kusa sekwadlula vele lapho so nami lethu waye ngaza decide ukuthi yena ngithathe lesi siqumo engasithatha yena ngisamthanda ngasenhlizweni yami njengoba ngichazile wasekuqala ukuthi ngayeka amantombazana amaningi ngenxa yakhe sure but akudlali futhi ubekezela 2 years yeah 2 years ngathi kunzima iviki kwamajida but ngibekezela 2 years mfethu 2 years wonke ngibekezelile so where to from now sazoqhubeka ubekezele mewukuthi uyakunikeza i-opportunity yokuthi nithanda ne-relationship yenu imekusiphi isimo njengamanje no ngitshela iqiniso nje wena mfethu into ethi ngiyafisa siyilungise iye phambili futhi but nginento ethi akangiyekela ngene mase nami ngihamba ngiyovela kubo ngime lapho nje kuphela angishintshi lapho ngime lapho ukuthi angiyekele ngene mase nami ngihamba ngiyovela ukuvela kubo ngavela kubo ngisho nangesonto elizayo ngoba uyakwazi ukuthi umuntu onjani uthi-ke umfowethu mnyekela ngene uze uyakovela ekhaya uthi mnikeze nje ikhekhe agcwale nje ucream impela ududu then emva kwaloko-ke mase-ke eyavela ekhaya ngoba uyamazi uyama-understand ukuthi umuntu onjani and uyazi ukuthi imali ikhona kodwa ngicela ukubuza ukuthi umuntu osekwakwazi uqamba amanga ngento engaka angavela ekhaya mangaba yini engadala ukuthi manje mangasethiwa ngiyamnika uzovela ekhaya okay usamthanda ubhuti siqale lapho
because yena useshilo ukuthi usakuthanda. Mhlawumbe siqale sibone lapho ukuthi wena usamthanda yena isakhona yini le relationship isangavuka ni mhlawumbe ispark sayo. As much as I wish bekuthiwa ngisamthanda but ngisamthanda. Yes. Anizama ukulungisa bafethu. Uyathanda kathani ngoba so far silahlana. Wow. Kusele nje ukuthi wenze izinto ngendlela ke manje. Ukuthi uyovela ngempela ke manje ekhaya ungabasavela kwanko kudlala. Into ezobonakala leyo futhi angifuni ukuthembisa ukuthi ngiyovela nami ngingakangeni. Angifuni ukuthembisa. Into ezobonakala. Kodwa uyasinika. Kodwa isifiso sami ukuthi iqala ngiyena. Ngoba ngisho ukuthi bengangena nayo sonto elizayo. Shothi ke konke kukwena ke manje ukuthi uyavuma yini ukuthi athole ubhuti mase emva kwaloko akwazi ukuthi awuvele ekhaya noma ubhuti uyavuma yini ukuthi akubekezelele ahambe okhokha ekhaya then emva kwaloko mase niyakwazi ukuthi ke nenze ucathi nendawonye eminingi leminyaka nendawonye 2 years mhlawumbe ngabe nomntwana seni naye kodwa ngoba manje nobabili omunye ovimba ukuthi omunye wenza ukuthi akwenzeke ukuthi nomunye uvimba ukuthi omunye wenza ukuthi akwenzeke ukuthi ingaki i-relationship yenu izohamba isitake esamoya because uthando nithi likhona ngani Yes. Lungisani ke lenkinga phela manje kuyiyona niyizelela ngoba uthu Cha mina sisodwa isicelo ngisicela kuyena. If usafuna ukulungisa izinto nami uyazi ukuthi yini engiyidingayo. Uyazi. Ngamtshela zisuku so like into engiyiqalele phakathi nendawo esefuna ngamtshela nje saqala ukuhlangana on our first date ngamtshela ukuthi okay mina nayi impilo engiyiphilayo. So mangase enze lokho nje si right uthando lwethu lu right I won't lies besi happy si right. So nje mangase nje kube leyo part leyo. uyezwa mfethu kahle kahle zonke izintambo zikuwena manje kukwena ukuthi uyavuma ukuthi uzohamba ekhaya uyokhokha then mase ungena kahle esibayeni sakho noma usazovuma ukuthi uvumele usisi akusize ukuthi usebenzise isandla ngoba ngizwile ukuthi uyakusiza. Hayi mfethu nami ngokubuka kwami futhi kumele ngibe insizwe emzane ngiyithobe nami ngikhulume nomalombe yami beyovela. As long as uthi umthando kwangempela and uyimisele ngalento because ekugcineni akumele phela nathi sifuse i-relationship engasekho yabo as long as uthando lukhona phakathi yabo yeah so uthini mfethu hayi into esiyikhuluma leyo yena unephuzo kodwa ngathini mfethu nami ngiyathemba ukuthi mase ngikwenzile kumele ngikwenze angeke ngilindiswe esinye isikhathi. Okay nanka masapho kugcina uyamuzwa kuhle Ngiyafunda. mawubheka kodwa yonke into izohamba kahle ekugcineni Mawuthi nje yena uzokwenza lokho engikushoyo nami I think ngingakwazi ukumxolela for isenza senze ngoba ngempela lokho kwangifula umoya but I think uthando conquers also. mfethu uyamuzwa kumuntu wakho ukuthi uthini nawe mbukeli ke sidinga ukuphola kwakho la ukuthi ngempela ke ku situation enje kahle kahle kuyekwenzakala kanjani nangu mfethu ngapha nangu udadewethu ngapha and bobabili uyabona ukuthi banenkinga kodwa zithi zikhona inkinga bafuna futhi isolution yokuthi bakwazi ukuxazulula lenkinga ababhekene nayo njengamanje mhlambe nawe nenkinga ethinta umjolo and ungathanda thina singenelele ukuthi sikusize emjolweni wakho ngene kulula kakhulu umjoloshow@gmail.com umjoloshow@gmail.com so besiphethe wena mhlambe ku episode elandelayo sibone ukuthi ngabe khamba kanjani ungayindawo. Uthemba i-decision yakhe agcine ephuma nayo uthi kumele silale kuqala before ayokhokha ekhaya. So of which akaze kube isivumelwano setloso from beginning. So angazi mhlambe in time uzogcina realize ukuthi akenza into right angazi kodwa kwamanje mina ngeke ngize ngikwazi I'm standing firm into kade ngisho ukuthi cela aqala yokhokha ekhaya bese ke sesingenza ke lokho afuna sikwenze. So I think ngizomupha isikhashana ukuthi acabange bese ebuyela kumina if ngiyabona ukuthi naye akawushintsha umqondo kusho ukuthi ke it'll be the end of us. Leyo ukuthi ngimshaye ngesikhwama bengazi ngisebenzele egcineni ngiyamazi is very short tempered and akathanda ukuphakamisa lesandla. So mangaba nje wenza into nje mhlawumbe wagcina umshaya noma ngiphutha noma nje ngiyamazi ugcina esekhuluma vele ongaphakathi. So I knew ukuthi iqiniso ngizolithola ngaleyo ndlela and I'm glad ukuthi kungisebenzelile futhi. The reason ukuthi angafiki ekhaya bese ngiyazi ukuthi wathatha imali wayitransfer to enye account because ngabona ama bank statements akhona. So bese ngikudinga ukuthi admit
ukuthi imali wayenze njani rather than ukulibela ngiqambela amanga nge-kidnapping. Uthemba is a good person, unothando, is fun to be around with, and yeah, uyaspoilana nje. He's a good person yena. Ngaphandle kwale nto ayenzile ngenkosi yami, of which it was a huge setback with relationship yethu, but other than that nkosi yami, he's a teddy bear. And ngiyamthanda. Into ayenzile anele yokuthi angishaye ngebhakha ngisikhwama angithandanga kahle ngoba manje wehlisa isithunzi sami phambi kwabantu, phambi kwababukeli ukuthi ashaye indoda yena. Ishathuca suke kanjani awukwazi ukushaya indoda. Ngesinto engikhule ngaso kaZulu, indoda iyahlonishwa. Ishathuca suke kanjani. Nale yokuthi angilethe kwishow ukuze sikhulume indaba zethu. Ayingikhombisanga ukukhulu ukuthi shuthi namanje usakwazi ukuthatha indaba zethu azise kwabantu. Izo izinto ezingiphathe kabi lezo nguAnele. Mase ukuthi kule nami ngiyenzile noma le ngithe ngiyengikwazi ukuthi na ngiyovela kubo engingatholile nami eSbayeni. Into nami esamele ngiyithi kuyicabangisisa kahle because for the past 2 years, okay, it's fine. Angiphiki ube ngicisha kodwa umuntu ongakaze ngimbambe ngifebele, umuntu obehlezi ngiphatha kahle, umuntu engihlezi ngihappy benginaye, angikaze ngikhali benginaye. Kunalokho beyikhaliswe mina. Ngiyafisa ukuthi angixolele kula maphutha ami engiwenzile. Ayike mbukeli, ubonile ngempela udaba ade siliphethe namhlanje ukuthi lihambe kanjani. Mfowami Mtolo uthi yena nje akaloboli ngemnoma kanjani engakwazanga ukuthi ashaye. Kanti ngapha nangu noAnele uloke emile ukuthi ngeke ukwazi ukuthi ulale nami singakwazanga ukuthi silobole. Asaze ke wena lapho kuma comment uzayibona kanjani le ndaba. Kulungileke sibhalele njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Mawukuthi nawe unenkinga ethinta umjolo and ufuna ukuthi singenelele sikulungisele yona. Yona email address oyisebenzisayo leyo umjoloshow@gmail.com. Gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngakhohlwa ukulike, subscribe, uphinde ushare le channel esibiza ngokuthi umjolo show siwabangani bakho nezihlobo nomndeni. Siyabonga.